It's right, mfethu. Already ne? Yes. Nakho. Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much, saints, for tuning in. Thank you so much. Gama lami ke ngu ST wakwaDlamini. I am the child of God. Thank you, thank you, thank you, saints. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, sihlanganisa ngezandla zombili. Siyabonga kakhulu, bafowethu, egameni lika Jesu Kristu. Uma ukuthi uyaqala ukubalana, make sure ukuthi uyasubscribe so that you will get more of these relevant episode, of which I believe they so helpful to the community and also, bafowethu, we are a platform ekwaziyo ukuthi ihlanganisa abantu abathile, abantu abawusizo, njalo njalo. We are more of a bridge where people get connected. We are more of a link where people get connected, a bridge where people, they use to jump into another side. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu for the work that he has entrusted us with. So thank you so much, bazalwane, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start, ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele, ngamukele umfowethu enginaye lapha namhlanje. My brother, thank you so much, siyakubingelela, mfowethu. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Naphila, mfowethu? Ngiyaphila futhi, nina njani? Siyaphila, mfowethu, ngomusa kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much, my brother. Khona la ekhaya. Sibonga, mfowethu, thank you so much, mfowethu. Hey, uzizwa unjani nje? I'm sure uyaqala ukuhlala kwi-podcast or usuke wahlala kuyona? No, ngiyaqala nje nqa. Uyaqala nje ukuba phambi kwamakhamera? Qala nje nqa, lethiwa ngithi ngiyabonga kakhulu and then nje, yeah, kodwa umusa kaNkulunkulu, la ngecebo lakhe, ayi, ngiyathemba ukuthi okuhle nomusa. But uzizwa unjani nje uma uhleli phambi kwamakhamera since uqala ungakaze waze wahlala nakuwona? Yeah, ngingasho ukuthi ngizizwa ngijabule because sometimes ezinye izinto uNkulunkulu uyakunika isikhathi sokuthi uyiqale and then ubone mhlawumbe ngelinye ilanga, mhlawumbe ithalente lami nje ukuthi ngivele, but ngijabulela kona ukuthi uNkulunkulu nje kunezinto akathi siqale ngaleso sikhathi, siqale, sifunde, sibone kwenzeka okuhle ngesikhathi. Ngiyabonga kakhulu. Wow, mfowethu, siyabonga mani, mfowethu. Sizongena odabeni lethu, but nje kuyangifikela nje ukubuza nje, mfowethu, ekuthenini before uzosinikeza introduction yakho, uzozi-introduce nakubantu emakhaya, but how do you feel nje since ke saxhumana nasifonini, sake thatha isikhathi eside, sasheshe sabonana, but how things going nje, ufila kanjani nje nawe nangempilo nje? Ngijabule kakhulu ngoba bengayitshela ukuthi mhlambe ngahle kube le ndlela eyenzeke ngayo because sometimes abanye abantu uyakufusa ukuthi ufinyelele kubo kodwa ungathuli. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngabona ukuthi hawu, uma ngikhuluma nawe, ngithinta ifoni yakho, wawumuntu ophansi, ozothile, wangihlonipha, wahlonipha ubuncane bami, wahlonipha ubudala bakho, sagcine sihlangene, sakwazi ukukhuluma, ngaze ngakwazi ukuthi ngifike lana wethu. Ngenxa yokuthi bengifisa ukuthi ngifike phambi kwakho, ngizokwazi ukuthi kuningi mhlawumbe engasizakala kukho uma ngifike eduze kwabantu abafana nani because nami bengifisa ngendlela emangalisayo, yes, usaqala ikhathi zama-TikTok, ukuthi yazi lolu daba lwami noma lesimo sami, uma ngingasibeka phambi kwezwe, mhlawumbe ngingasizakala, ngoba izwe lazi, izwe baningi abantu ezweni, and then mabe baningi kusho ukuthi kungenzeka ukuthi ezinye izinto zivale ukuthi ula, but uma sekukhona abantu abanjengani, hawu, gcine kuvelile lento osuke uyidinga or lelo sizo ofuna ukulifuna, ugcine livelile ngenxa yokuthi abantu bakhona emhlabeni wonke jikelele. Siyabonga kakhulu, mfowethu. Mhlawumbe singasiye kude nje, sizongena straight odabeni lethu. Ngiyathanda nje ukuthi ukhululeke, mfowethu, noma ngabe yini indlela ofisa ukukhuluma ngayo noma indlela ofisa ukubeka ngayo, khululeke, mfowethu. Mhlawumbe nakubantu abaqala ukukubona ke nasemakhaya, mawungasipha nje nawe your introduction. Oh, igama lami ke nguSibusiso. Isibongo engibizwa ngaso uDuma. And then ngiqhamuka e-KZN, ngikudabuka eLadysmith. Bahlathi number 2. Yebo, Washbank. And then umntwana nje ukhulele khona, befunda ko. Osigweje High School, ngafunda i-primary imbizo yamaSwazi. And then umntwana nje benamahloni, kodwa ikhula ecula, bangazi ngokucula. Then esikolweni nje sicula, umntwana nje ukhule. Culani esikoleni? Ngicula i-gospel. Ngimotivate abantwana besigweje, and then umntwana nje ophansi nangenxa yezimo-ke, but bengiphansi nje, ngumntwana ebelusa laphayana ey'ntabeni ekhaya, bekuney'nkomo ebengihlala khona. And then bekuwumntwana nje, oh, yeah, njengabanye abantwana uthanda ukudlala, but bengasuye umntwana ovanzi lapho zemthola usuze benginamahloni kakhulu, bengangitholi ngisho emcimbini, ngisho kwama next door emcimbini bengisaba ngisho, even if angazi, bengumntwana nje besaba abantu abaningi. I see. Understand? But ke ngaya ngokukhula ngogcina ngenxa yokuthi bengicula esikolweni, mangicula ke beba ngumsindo, menyezwe, because bengumntwana nje becula kakhulu, and bengisifiso sami futhi ukuthi ngelinye ilanga ngicule. But ngenxa yezimo ke nempilo ebengikuyo noma engiphila phansi kwayo, ngagcina iphupho lami ke ngiye ngithi alikakaphumeleli. But ngisalokhu ngilibeke ethi kuNkulunkulu, ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ngimdumise, ngimbabaze ngesiphiwa ngiphe sona. Okay. Ake singene, mfowethu, nangendlela yakho uze ufinyelele kuleso sigaba la khona uthi mhlawumbe ezinye izinto egcine azenzeki ngendlela ofisa ngayo. Mhlawumbe ake sikulandele ekuqaleni, indlela yakho yokuzaleka nendlela yakho yokukhula up until uze ufike kulesi sigaba sempilo okusona njengamanje. Mhlawumbe nje ake siyilandele ekuqaleni. Sike sathi uma sikhuluma efonini wangichazela ngendlela ozaleke ngayo. Mhlawumbe ake sichazele nanangombukeli emakhaya indlela nje ofike ngayo emhlabeni nezinto ogcina usuhlangabezana nazo ngenxa yokuzaleka kwakho, njalo njalo. Ya, ngiyabonga futhi. USibusiso ke uzalwe eDundee Hospital. Uma ezalwa eDundee Hospital, umzali wakhe umama uthe uma efika eDundee Hospital, umama nje shuthi ubekhulelwe. Uma ekhulelwe mina, wafika eDundee Hospital efika nomlungu ekuthiwa ngathi wayemsebenzela. Kuthiwa lo mlungu mayefika naye, ufika ungena begijima nje, kwakuphuthuma ngoba phela lo muntu uyagula and ugulela ukushona, and then kufuneka kuphuthunyiswe ukuthi umama atete. Ngenhlanhla umama wafika esibhedlela, wafika futhi kushuthi kuleyo ward. Uma efika kuleyo ward umama, ngenhlanhla mina ngabeletheka. Kuthiwa the same time ngiqeda ukubeletheka, umama washona, umphefumulo waphuma. Kuthiwa uma yophuma umphefumulo wakhe, and then ngenhlanhla mina sengitetiwe. Kuthiwa uma bephuthuma bethi uphi ofike naye umlungu, kwathiwa umlungu uthe usawulanda ama-ID akhe, izinto njengama-ID and something, and then kwangathi kuzolinda umlungu ezefike. Namhlanje ngo-2026 umlungu akazefike, usawulanda ama-ID. And then bamthatha kumzali wami umama, bahlala isikhashanyana nje, inyanga, isikhathi esingangenyanga, ukuthi mhlawumbe kukhona ifamily ezofika izomcheck-a. Kwangafika muntu uzofika umama wami uzocheck umama, and then umama waze wathathwa, kwafika isikhathi sokuthi ethathwe engcwatshwe ugovernment. And then mina ngathi kuhlala kancane ke esibhedlela, ngase ngiqeda ukuhlala kancane esibhedlela, ngathathwa bangisa ehome eNewcastle, eBablosh. Ihome le yentandana, I think amaromi, emaromini. Ngiphathwa khona abathunzuza. And then ngafike ngahlala khona, ngithe ngina 7 years. Uma ngina 7 years ngizo adoptwa manje ifamily lesi sibonge ngibizwa ngaso, uDuma. Kanjani? Ugogo lo wayengi-adoptile noma ifamily engi-adoptile yayinephoyisa elashona. Leli phoyisa elashona linengane eJohannesburg. Uma linengane eJohannesburg, kufuneka mali, kuthiwa kuclainywe imali zalengane eseJohannesburg zephoyisa. Manje I think kwakufuneka kuxhumane umama wephoyisa, wengane ephoyisa, nogogo. Ugogo kuze ebone ukuthi imali le izoya le eJohannesburg, watholakala ukuthi no, asifuneni enye ingane esizothi le eseJohannesburg or ile umntana kalo baba. And then ugogo wayesebenza emaromini, ehome yaba ekhaya labantu abadala, and then le ngihlala khona ihome yabantu abancane, kodwa iya-operate. I-operate umuntu oyedwa. Same ise-Ladysmith manje ugogo, le ise-Newcastle. Ugogo kuze ethole le mali kwatholakala ukuthi efuneka ethole ingane ezothi le eseJohannesburg. Ngebhadi noma ngeshwa kwatholakala mina. Mangitholakala mina ngeza kulo family ngingazi, and then mangifika kule family ke no, ngafika nje ngawumntwana omncane ngithi batshela umakhelwane ukuthi nangu umntwana kaMathula, kusho ukuthi ubaba lo wayeyiphoyisa uMathula. Wonke umakhelwane wabavuma ukuthi hayi, umntwana kaMathula wawufana naye. Okay, it's fine. Ngahlala kulo muzi, ngahlala kulo muzi, kanti ugogo babevumelane nabantwana bakhe, ngoba iqiniso lugcina sekuphuma ekugcineni mangiza nendaba, ukuthi babevumelane nabantwana ukuthi imali sizoyishare, kodwa uma ungafunanga uyishare imali sizomtshela ekugcineni lo, bese sithi akahambe lapha ecoshwa khona, acoshwa khona, ngoba akuzange kusaba amazwi amahle. Ngikhumbula bese kuxatshene, kusho ukuthi kwaxatshana nje vele kulezo sikhathi leso, ngoba ngithe ngikhula nje bekuvele sekunamazwi athi awusuka la ekhaya wena, funeka uhambe lapho ucoshwa khona. Uma ngishayiwe mhlambe inkomo ongayilandanga, noma ngingabuyisanga inkomo, mhlambe ngisabile ehlathini ngabuye, bekuthiwa awusuka la ekhaya, hamba lapho ucoshwa khona. And then ngakhula ke kuleli khaya, ngakhula kuleli khaya. Mangikhula ngikhula nje kuba nzima. Ngafunda isikole, uma ngifunda isikole ngafunda imbizo, ngaqala ke ngafunda nje, ngafunda nezinye izingane. Isikhathi esibe nzima kakhulu ilapho khona ke ifamily isithanda ukuhlashana. Uma kuhlashana vele ke ugogo nayo seyayigugele, sifika isikhathi sokuthi mhlambe ehambe, and then mina ke sengiphansi kwagogo vele, akusekho le family ayingifuni. I remember ubhuti wakhona wayefika noma elokhuzane ezongixosha, mhlawumbe ngihleli nabangane ngixosha, usola ekhaya, eshaya amawindi umntana kalogogo, because kwakwazi ukuthi angisuka ekhaya mina ngiphazamisa nedlozi, izinto njengalezo. And then ngingenankinga ngihambe ngibuza ugogo, "Gogo, kanti ngakuphi? Ngicela ungitshengise uma." Every time bengimtshengisa abanye abantu, "Gogo, kanti mina uphuma wami?" Ugogo ethi, "Hayi, sizohamba siyombona." Esho futhi ukuthi useNewcastle. "Hayi gogo, phela asihambe nami kuDecember, ngifuna ukuyobona umama." Uthe ngelinye ilanga kwafika umaka lomntwana waseJohannesburg. Uma efika umaka lomntwana waseJohannesburg, wathi ugogo, "Nangu uma wakho." I think waxoxa nawe ukuthi acte ngathi lokho, because wayengathi uma wami, uma wami nje, ngajabula ngibona ngathi ngibona uma, uthando lukamama. And then ahamba aphinda angabuya naye, angazi wayezele ini, aphinda angabuya. "Hawu ma, sengifuna ma, ngifuna ukuyobona ugogo, ngifuna ukuyobona umama." Ugogo lokho ethi, "Ngizombona umama, ngizombona umama." And then umama ke uma eshone kanjalo vele, I think mina ngagcina ke sengasazi imvelaphi yami, ngangokuthi uma uyena owazi ubaba, uma uyena owazi ifamily yakhe, uma uyena owazi ifamily yakhe abobaba. And then mina ngagcina sengihlala kulo muzi we-adoption. Ngithe sengikhula yangi-reject ifamily, yathi awusuka la ekhaya, lapho ucoshe khona. Ngathatha impahla zami. I remember ngangisesikolweni, ngatshela uthisha uMshengi owayefundisa intando, ngathi, "Thisha, ish, yazi kunenkinga." So wathi, "Ngiyakubona awukho right namhlanje, kwenze njani?" Ngathi, "Ish, bangirejectile kuleya family, bathi 1 2 and 3 4, uyazi eNewcastle." Washo wathi, "Ngiyazi eNewcastle." Banginika imali yena, bayinginika imali, ngagibela, angangazi ukuthi kuphi, wangilayela ngaze ngafika. Ngifika futhi nakhona ehome, "Awu, sanibonani, njani? Siyaphila." Ngichaze, bangichaza, ngiyabuza ukuthi yikho ngiyabona ihome, okay, ihome ngilayela yona. Ngiyafika iy'ngane, ngicela ubaba uNzuza, ubaba uNzuza umphathi wakhona. Bese kuthiwa ukhona, but ufunani? Bese ngithi ngifuna That's fine. Bese ngithi no, ngifuna ubaba uNzuza, ngifuna nje ukukhuluma naye ngodaba lwami. Kwase kwathiwa, "No, ubaba uNzuza ukhona, but zama ukuthi ukhulume nathi ke njengamanje, sizwe ukuthi ufunani before uye kubaba uNzuza." Ngase ngathi, "No, it's fine. Ngingumntwana owayi-adoptelwa ekhaya, igama lami nguSibusiso." Washo, "Hayi, siyakwazi. Siyakwazi wena, oh Sibusiso." So ngathi, "Yebo, ya, awu Nkosi yami, ngiyabonga. Bengizocela ukubuza ukuthi kuphi ekhaya." Injongo yami ukufika la ngifuna uma. Bekuthiwa hamba uye lapho ucoshwe khona. Ngifuna manje, ngidinga ikhaya. Ngicela ukubuza Nkosi yami ukuthi. Kwasho wathi hayi, babizana bodwa, bahleba lapha nobaba uNzuza. Beqeda ubaba ukuhleba nobaba uNzuza, wasewabuya wazongitshengisa amafayili lo mama. Wachaza ukuthi, "No, nasi isitori sakho. Uma wakho uthe uma eqeda ukuteta boy washona, bakuletha lana ke esibhedlela, and then basilethela yona le file ethi wena." Uma wakho wathi mayekade nje kushona, wangcwatshwa ugovernment emva kwalokho, and then yiyo le file nathi esinayo. Okay, angisenalo ikhaya, ngicela ukubona i-adoption yami because angisenalo ikhaya and akekho umuntu wakangi-check-a, and njengamanje angisenalo ikhaya, sengihamba ngihlala emzini abantu, sengidla ukudla kwesikole because bese ngihelpa isikole, ngidla ukudla kwesikole. Makuphela nje ngolwesihlanu banginika lezi ukudla kusalile squetch, and then ngiyodla, bengibambisa abanye abantwana ukuthi ngidle nakhona. Sengihlala emzini yabantu, ngicelile lapha, bangicelile ukuthi ngihlale emqhashweni, sengihlala kobaba uNgobese, sengihlala ubaba uNgobese ubesindisiwe ekholwa, waza uyena bezama ukuthi at least ngilethele ukudla lapha engicuphe khona, ngoba naye ube nezimo zakhe nefamily yakhe. At least ukuthi ngithole ukudla, ngilale ngidlile, and then okunye-ke, inkosi yami, abantu besiza lapha nalapha. I remember ubaba uFata wasemaromini, uba uMbatha, and then wayengisiza naye, ngihambe ngisuke ibanga ngiyofuna nje mhlawumbe ngiyolanda amaqathanyana akazongipha wona ukuthi ngilale ngidlile, ngiphinde ngibuye late, ngiphinde, nkosi yami, kukhona engikutholile lapha, mhlambe ngiyozolanda 5 kg we-rice, ngisuka ibanga ngiye emakhasi ngiyolanda lokho kudla ukuthi ngilale ngidlile. And then ngakhula nje, ngafunda. Remember ngifunda, ngafunda, ngagcina i-life yami isibheda. I remember ngikhule kabuhlungu yazi, and uNkulunkulu ngiyathemba ukuthi uzongisiza one day because and ngikhula lapha akukho lapha engimemeza khona, just ngisizwa abantu. And then ngamtshela kulokhuzana uNkulunkulu, wathi one day ngiyacela ukuthi ungisize ngiphume kuleli lokhuzana lesimo, because vele ke ngapha sengikhula ke, sengihlala emzini yabantu, kube khona abantu aba uthola ukuthi mangihlele emzini yabantu ne ngihleli kahle, ngiyasebenza, umuntu onokhutheleke, ngibe ngikhuthele lapha, beshaywa lapha ingane, beshaywa, and then nje sishaya, ngishaywa, ngisho kanjalo, because beyimed ingane bithe ukukhula kulezi zinto zikamakoti wakhona. Udaba seliphuma ngabo manje, sebexabana ifamily, ukuthi wena waye bengakufunda ekhaya, sengibizwa umakoti wakhona, usethi wena usuka la ekhaya, and then ngize ngizoqala kuthiwa ngiyaxoshwa, ngiyahamba, ngibizwe le meeting, awusuka la ekhaya wena, hambe lapho uba kuthiwa hambe lapho ucoshwe khona, is because awusuka la ekhaya. Wow, kanti engakuphi mina? Wangilandela ke isitulo uma ungasho ukuthi utshelwe yimi, and then uhamba kanje into yakho, wena wasuka la ekhaya, and then wena wa-adoptwa, kwakufuneka umntwana. So sengizwe sonke lesi story, ngizoshonaphi? Because akukho lapho engizoshona khona. Kwathiwa nje hayi, mina wathi angingene ke mina usuzo, kodwa ngikuchazele ukuthi wena wawuqhamuka ngapha eNewcastle, and then isitori sakho nje kanjalo mina engisaziyo. Okay, eNewcastle bangirejecta nakhona, ngoba ngacela ukuthi at least inkosi yami ngenze umsebenzi because akukho lutho, anginakhaya. Ayi, ngabona nje ukuthi ayi, iyabheda, ngathatha isikhwama sami, ngaphuma, ngahamba. From lapho akukho lapho engiyakhona. Like angithi ngiyakubuza ukuthi uphuma uyaphi uma uphuma? Akukho lapho engiyakhona. Ngafika eNewcastle, ngaya kumasipala wakhona. Uma ngifika kwamasipala wakhona, ngimile ngiyofuna indawo kuhlala khona abantu abanganakhaya, ema-ofisi akhona, ngiyofuna indawo ekuhlala khona abantu abanganakhaya. Kanti ngenhlanhla ngizohlangana nomunye umama, ngimchazele naye ukuthi wathi wayefuna indawo ku-right, wayefuna indawo ehlala abantu abanganakhaya. Wasethi no, mina ngathatha ngihlale nawe, ngoba sengimchazelile isitori. Wathi hayi no, ungahlala nami isikhashana, ngizokutholela omunye upastor ozokuthandazela, sizame ukuthi uthole umsebenzi. Hayi, ngahlala-ke, ngaya kwakhe, ngahlala, ngikhutheleke mina, ngavuka ekuseni, ngabamba izitsha, ngaba nje uma ngifika ngiyaphithizela vele ukuze ngilale ngidlile, ukuze Umuthi lo kancane. Ukuze ngilale ukuze ngilale ngidlile, ukuze ngithole ukuya ethunjini. Vele nje lapho engifika khona ngibe isikhwishikhwishi, lapho engifika khona, ngisho manje nje makuthiwa ngiyofika emzini wabantu, ngibe isikhwishikhwishi leso kwenza ukuthi kuthiwa hayibo, phumula phela, uyaphumula, kodwa because ngiyazi ukuthi ngizolala ngidlile, makuthiwa kuyophekwa yimi ekufune ngiqale qala, ngoba ngiyazi ukuthi ufune ngipheke, ngizokwazi ukuthi ngilale ngidlile. Ngahamba-ke, lahlala nalo mama. Uma ngihlala nalo mama lona, kwafika isikhathi sokuthi kufike upastor lo wase eMpumalanga, usho ukuthi ubeseva eMpumalanga, ephinde ngesonto eseve eNewcastle, bese yahamba futhi ebuyele eMpumalanga. And then wafika, uma efika upastor, kwathiwa nangoku upastor, wamchazela, kusho ukuthi umama umchazela, wathi umama no, washo ukuthi upastor no, umfana ngizohamba naye, kukhona i-catering ele kwaMbatha, and then ngizomthatha. Ngiyomcelela khona ku-catering ukuthi at least abe etohoza. Yimi lo ngiphuma, anginandawo vele okuhlala, ngiphuma nopastor manje. Akanankinga umama vele, wengicuphe kwakhe. Ngiphuma nopastor, sesibheke le emelo. Uma ngifika emelo, angifike omunye umuzi nje, right, bayaphila abantu bakhona. Okay, ngiyafika kwaMbatha and then, yeah, okay, bese bethi kwaMbatha uyawukhona umsebenzi, but umsebenzi khona uya ePretoria. Sekufuneka ngimuve manje sengiye ePretoria. ePretoria manje. Kodwa uma ufika ePretoria, sinesigaba sokuthi uzoba inyanga engakanani. Contract, kune contract eselokuzeni. Awuna ngempela yimi lo qhum, sihambe manje size ePretoria. Ngize ngifike la ePretoria. Masifike ePretoria sisebenze, kufika isigaba sokuthi mina abantu sebebuyele emuva, icontract iphelile. Mina ngazi ngizoshonaphi. Ngase ngathi, "Okay, it's fine." Ngathatha isikhwama sami, kwakuyisonto. Ngathatha isikhwama sami, kusiqhashelwe umuzi njalo la. Uma kuvala lo muzi, wonke umuntu ufuneka ephume ehamba. Kuthiwa siyahamba namhlanje, wonke umuntu uyahamba, abuyele emakhaya, babuyela emelo, abantu abanamakhaya. But ngoba mina bengenakhaya, ngase ngathi, "God, ngizoshonaphi?" Wana lento ethi hamba esontweni ufike ucule. Ngahamba ngabuza, nga-check amasonto, ngangena kwelinye isonto elalilaphayana ilokuzana. Umuntu wayeme emgaqweni beyesontweni, ngibabona begqoke impahla zesonto. Ngababuza ukuthi ngifuna endaweni yesonto, ngeke, akekho umzalwane ongakushiya. Bathi awusesontweni, bathi ngiyacela ukuthi ningithathe, ngizophinde ningilahle la ningithathe khona. Bangithatha, yimi lo, sengathi siya ekososha. Sifike esontweni nalabazalwane, fike and then mangiqeda lapha bese ngithi, "Hayi, ngicela ukucula." Ngicule, kanti ngapha ngihleli eduze kwe-HR yaseNandos eMendeni. "Wena mfana, owakuphi ocula kahle kanje?" "Angihluphi, ngihlala endabeni, akukho phela ngiyolala khona, ngihlala endabeni kanje kanjena kanje and angazi ukuthi ngizolalaphi namhlanje, ngiyacela ukuthi ungicuphise kwakho." Bathi, "No, ish, kwami eish, angeke ukhona yazi, but ke ngicela ukuthi ungazama ukuthi lapho ungazama khona." And then bese I think isafe yakhe naye. I think angangabe nankinga vele, ngangithe nje bengibuyise, bengidrobhe lapha bengithathe khona. Ngasathi, "Okay, it's fine." Ngacula, wasathi, "Nokusasa ekuseni wena hamba uye emendeni, ngizokhuluma nabo, ufike uzofika uqala umsebenzini." Hawu, hayi, uNkulunkulu uyaqala usebenza. Ngafika ngangena emsebenzini ekuseni, ngathatha ilokozana, ngabuyela. Mangibuyela le, bangithatha lapha esontweni, bangidrobha lapha engikhona. Ngavele ngaya banesibindi, ngayocela le ebesikhishwe khona ukuthi ngicela ningicuphise okokugcina. Hawu, bangicuphisa okokugcina kulo muzi. Babengicuphisa okugcina, ngavuka ekuseni, ngaye emenlini, ngaboleka imali khona la, angazi ngizoyikhokhela. Basho but hayi, ungayikhokhi bana. Bese ngimchazelile ukuthi wayengibuza ukuthi why usele la, wathi ungayikhokhi. Ngayithatha, ngaya emenlini. Mangifika emenlini, hayi, ngiyaziwa, ngavele nganikwa i-uniform. Okay, ngasebenza, ngizosebenza emenlini, akukho lapho engiyolala khona emenlini, ngi-offerishwe ngumsebenzi kuphela. Eish. Okay, uNkulunkulu uyasebenza bhuti. Mamela ukuthi wenze njani mami. Ngihleli lapha emenleni, ngiyacabanga nje ama-lunch, abantu bayangena emalunchini, mina ngikonje uma ngiphuma la ngiyaphi? Ngiphethe ubhakha kuphela mina, bengizula ngobhakha kuphela. Akukho konye ngiyothathani, ngoba noma kuthiwa bengithola itoho, ngathola umbhedanyana, ngishiya khona lapha, kuphela isikhathi ngingasenamsebenzi, ngishiya khona lapha ngoba akukho. That's why ngithi ngelinye ilanga, uNkulunkulu, ngiyafisa ngisiza ngomsebenzi westable, because noma nalapha engikhona mangathiwa kuphela itoho, yimi lo, ngiyashiya, ngizokusaphi? Ngoba safune ngiyophanda futhi ukuthi ngithole indawo enye yokuhlala. Ngafika emenleni, kanti ngenhlanhla mase kuyodliwa, ngizohlala, ngizoyodla, kudliwa lapha kuhlala khona abantu. Mangihleli laphayana, hawu, ngihleli eduze komuntu, umfana nje uchef, ofundela ubuchef, uze lunchini. Ayi, bese ngiyamchazela ngithi, "Sho, uyazi indawo zala la emenlini uyiwona kudura, why ufuna emenlini?" Ngasathi, "Mfethu, azange nginayo indawo yokulala and then ngicela nje ukuthi noma ungibhekele ngathi idure nje, uyazi manje." Wasathi, "No, anginankinga, ngihamba uyola ohlala nami until uzoyithola indawo because iphakathi kwenyanga." Ngavele ngabona ngathi hayi, sekuNkulunkulu ke lo, angeke umuntu evele kalula nje. Kanjalo. Hey, nami ngiyabhoreka mfethu, kwaku umntwana waseXhoseni, umXhosa. And then, oh, what, wow, and then wangithatha, ngahlala naye. Mangiphuma nje emsebenzini sengijabule, ngiyohlala naye laphayana. Ngahlala. Hayi, uthe mase ngithola indawo, sengibona ukuthi hayi, sekitohanyana sezingconywanani, ngahlala ke, ngahlala nami, ngaqhashela kwami ke. Ngaqhasha, ngaya ngaqhasha, kwaze kwafika isikhathi sokuthi sekukhishwa abantu-ke ngama-COVID. Yo, hayi, lapho ngaqala futhi ngathi, "Nkosi yami, ngizoshonaphi?" Ayi, ngafika omunye umuntu wayezothenga, ngambuza indawo yokuhlala. Ngibuza, ngihleli sengiqhashile kodwa sengibuza ezinye indawo zokuqhasha ngamaplani, and then mangibuza wathi, "Mina nginayo indawo." Ngafika kuloya muzi loya, ngathi, "Eish," ngabachazela ngathi, "Eish, ngifuna indawo yokuhlala 1 2 and 3. Hayi, manje kodwa ngiphelelwe umsebenzi, but ish, nginayo yokurenta for now. Ngizobona ukuthi ngithola kanjani umsebenzi uma kuphela uma kuhamba kwesikhathi." Okay, but okay, it's fine. Of course ukuthi ngifukuze-ke la kulowo muzi. Ngafukuza, ngafukuza. Ingane zakhona ubona ukuthi yabona la, hayi, bathola u-anti adeleli lapho. Ngithi ya, buhlungu ke bodwa la. Ngafukuza, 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 ngafukuza ukuthi ngilale ngidlile, ngithola i-shelter, indlu enkulu. Ngiqala ngapha ekhishini, ngiyophuma ngale ekuseni. Fune ngivuke ekuseni kubahliphi, ngivuke ekuseni, ngenza kanjena. Ngibonge nokuthi nje ngihleli khona, ngiyabonga ngihleli khona, kumnandi, but nje ukuthi ngithole ukuhlukumeza ukuthi abazali bakuphatha kahle. Benginenkinga yey'ngane. Iy'ngane, ya. Hayi, abazali, because mina umuntu bebethi ungithathile, wathi ucupha kwami, uthola ukuthi ngizocushiswa wuwe. Ngitholile isimo sami, wangithola. Uthola ukuthi unkosikazi uthi ayi-ke, uthola ukuthi ngenhlanhla uzwe ethethisa ubaba ethi, "Hayi-ke, ngeke sikhone." Uze uyizwele ngey'ndlebe ngizwele zakho. Eish. Mina bengahluphiki, ngithatha isikhwama sami, angifuni ukuthi kuze kuxoxwe, angifuni ukuthi kuze ngizwelwe. Nale nhliziyo nje encane ukuthi, "Nkosi yami, kodwa one day ngicela ungiphe, ungisize ngithole i-shelter yami." That's why ngaso sonke isikhathi ngizama ukuthi ngizenzele izinto, ngizame ukuthi nje angizameki, because manje yo, uthi noma ubeka imali, kufika isikhathi sokuthi umsebenzi usuphelile, sekufuneka uthole ukuthi uzame omunye, ubekele imali urent mhlawumbe iy'nyanga eziwu-3, sekuthatheka le mali obuthi uyibekile, usurenta ngayo la, you understand? Ngiphila nje leyo mpilo, akulungi, akwenzekile, but nje angazi. Kufike nesigaba lapho mina ngisizwa omunye wabafundisi. Uma engisiza, ungithola ngile, I remember emakhaya, ngangisahlala khona ke emakhaya, wasewathi umama wakashange, "Ey, ngibone umfundisi someone," ngeke ngimbize ke. Wathi, "Ngibona umfundisi lana odumile, mhlawumbe engakusiza ekuxhumanise nobhuti uSibubuthelezi ngey'khathi zakhe." Hayi, nangempela ke ngithi, "Yes, yazi leli su li right," ukuze mhlambe ngithole noma is something kubantu abangangisiza ngokuthi mhlambe kuvuleke indawo yasekhaya, mhlambe bayakulalela abasekhaya, ngoba injongo yami ayileyo ukuthi ngithole abantu abazothi, "Hayi, siyasazi stories njena, sike sadibana nestory sikanje." Okay, ngathi, "Okay, it's fine." Kanti uzoza ezakheni, ezakheni. Mayefika ezakheni kwa B, mayefika ezakheni umfundisi, hayi, efike ngihlale, ngifike ekuseni ngo-8. Umfundisi uzofika, mina bengitshela ukuthi ufike, uthi ngizofika, uzofika ngo-8 lo manje, lo uzofika ngo-8 wasebusuku. Angidlile, ngihlele, ngigqoke ivest, remember, ivest nje yengwe, ngigqoke nesikhindi, ngihleli, baze bangiboleka amajakhethi kwaze kufike iweshi, akho umuntu ethendeni, yimi ngedwa usuku lonke, akekho. Ngathi, "Yo, yo, yo la." Hayi, ngahlala, ngabekeze kwaze washona ilanga ngabo 8. Yazi ama men of God afika ngabo 8 ke vele, sekugcwele abantu futhi. Alakade mina angazi nokuthi ngizohamba ngani, ngiyaphi. Uma ngabe ngamtholi inkosi yami lomfundisi, sengikhohliwe, ngizoba yini? Kanti ngeke ngikhohle. Wayithi manje kunomfana so, and then igama lakhe so, asathi uzoke akeze so eze la phambili. Ngeza, ngachaza isitori sami. Mangisichaza isitori sami, wonke umuntu wayelaphayana wasukuma, wanikela ngayo yonke into. Yonke into mawuthi, yonke nje into ongayicabanga wanikela ngayo, and then nemali ke ayibanikela ngayo ke. Kusho mina angeke ngithathe imali ke phela, angazi lutho nje mina, ngizochaza. And then mina ngikho la, ngiye suke nje ngiye kusibhuti Sibuthelezi, ingqondo yami ngiyothola ubhuti Sibuthelezi, ngoba injongo yami ukuthi ngisizakale, ngifuna ihome, ikhaya. Angina stress nezinto lapha ephathekayo, anginandaba nani nani okuphathekayo. Ngine kuthi mangake ngikhuluma okhuzini, sure khona ifamily engizoyithola, bazovela. Ngifika laphana, yimi lona, nkosi yami, sengiyibona sengathi ngiyatohoza, sengiyibona manje ngingena lana, senza le mali, manje sesiphuma lana, singena ngapha, siphuma lana, singena ngapha. Angisafiki manje kubhuti Sibuthelezi. Injongo, ngiphatheke kabuhlungu, anginendaba nalokho abakunikele ngakho. Okay, noma engakuthatha ngoba mhlambe abangisaboni nempahla namafoni ababelokhuza naka. Bekunikela. Angisawaboni manje ukuthi ashonephi, angisangene nalo. Okay, hawu, iy'mpahla lezana. Okay, is fine ke. Uthe mayebona sekuthi sekithi, "Hayi, mina sengifuna ukuhamba," wabe esethenga thenga ke lokho, wathenga some furnitures, wathenga ke lapho. Ngase ngathi, "Ayi, mina sengicela ukubuyela emuva ngoba ngangifunda esikolweni." I remember wathi ngizoza esikolweni, lezo something ngizokulethela esikolweni something. Hayi, wafika ke esikolweni lo mfundisi, wafika bambona wedumile, bambona ke, waletha nalezo mpahla ke lezo ongeke nje uyiqhathanise nemali le, because ngase ngihamba ama church. Oh, ulokhu. Kunikelwa ibizo imali, and I think abantu bakozakheni basa bebesakhokha, kuthiwa sizomfundisa umntwana, sizoyinika yena upastor lo. And then babeshilo, babebhejile, baningi abantu bebebheja, bethi ngizokhipha 2000 ngenyanga, ngizokhipha 5000 ngenyanga, nginikeze umfundisi lo. And then mina ngiyakusibuka. Unaki, ya. Ngiyakusibuka mina, ngiyayibona lezi abayishoyo, ngiyakusibuka, anginendaba nemali, ngizoyidlaphi leyo mali ngoba nginakhaya, angina-nex, hayi, ngiyakusibuka, ngifuna ukuze ngibulawe abantu ngenxa zemali nje, ngibheka usibuku. Hhayi, kwangafika kusibuku, ngayithola sengiyigubhele imizi, ama-site, sengigubha ama-site abantu, opastor, sengigubhele i-site mina ngisesikolweni njalo. And then ngathi, "Okay, it's fine, noba sengigubha ama-site, kulungile, angivele ngihambe, alikho usizo lami la." Ngamtshela, ngathi ngiyakuzana, wanginika imali, wangihambisa umfana wakhe, phew, ngabuyela emuva. Hawu, and then wena ngibuya phela esikoleni, ngithe anginani, hawu, wena uhambe lapha ngathi uyosizwa. Uthe uzongisiza, uthe uzobuya kimi, and guys, nje isimo angizange lokuzana, ngicela ukubuya. Ngacela ukubuya, ngabuya ngasathi, "Okay, it's fine." Abantu bakhona bebengisiza, abanye bengisizela for ukungisebenzisa, abanye bengisizele for ukuthi bebona ukukhuthala, umuntu gcina usu-anti ekusize kahle, bona, wow, khuthele, oh, uthole ukuthi usuyahlukumezeka. Mina alukho uhlobo, that's why angisakhona ukuhlala nomuntu nabantu ukuthi uzothi uyangithatha manje ngiyohlala nawe ney'ngane zakho, hawu, ngeke. Noma ungane double store nelo, angikhoni, because ngibonile ukuthi ngiphatheke kabuhlungu kanjani, ngiba u-anti, ngiwashe omaphinifa kweminye imizi, ngiwashe yonke into, akukho umuntu ngincenga ukuthi ngilale ngidlile, uthola ukuthi akekho umuntu okusiza, uwedwa. I remember ngithole isikhathi sokuthi, no, angife manje. Ngathi, no, angife, ngithatha ushevu nguphuze, because kusho ukuthi uNkulunkulu akangidalelanga ukuthi ngiphile. Anginama, angimazi wapi, angazi nasithombe sakhe. Mina mangibuka ikhumbi lekhaya, ngivele ngikhala, ngibona amadoda amadala esakhala namhlanje, ethi umuntu, hayi, ethi motivate umuntu, hayi, mfana wami, usukhulile. Ngithi, hayi wena, mina noma unganginika imiliyoni, I need my mom, I need my father, I need ukuthi ma, I need ukuthi ngithi baba, please nje. You understand, kuba nzima, uyabona abantu laphana ukuthi, yo, ayi, kunzima, but ubona ukuthi uma ngathi nje ma. Ngifuna nokuyibuza lena bhuti, since umama wakho ungamazanga, obvious nesibongo sakho shuthi awuzange usazi, like ukuthola isibongo ingenxa ukuthi wahlala kulo muzi lowo. WakwaDuma. So izinto ey'fana noma ID zona ke zaba zathola I-ID, angithi mina isibongo vele sengine yonke into eyakwaDuma. Yonke nje into, isitifiketi sakwaDuma. Kuthe makushaya isikhathi sokuthi esikoleni kuthathwa ama-ID mahhala, ngayithatha mahhala lapho-ke ngesibongo sakwaDuma. SakwaDuma. Nje isibongo sakwaDuma isona engisisebenzisayo. So amagama ke wona wathola kanjani? Vele wayesekunemile mama? Igama elithi Sibusiso ngalethwa onesi esibhedlela. Elithi Sibusiso ngalethwa onesi esibhedlela, kwathiwa uSibusiso. And then ke base kwabhala leso story leso ke sikama wakhe ukuthi kunomuntu oshonile kanje, ubelethwe umlungu, and then ngathi besebenza eplazini, and then mayesebenza eplazini, kodwa mawusulandelelisa kahle laphayana lapha ngathi ngathola ummeli oyimele lapha, because mina ayi abangithathanga serious. Waze wakhuluma omunye unesi wathi, "Hayi, into yakho wena, hayi, khona something la behind. Why wena into yakho ithule nje?" Manje ngase ngathi, "Okay, it's fine, ngicela ningitshengise ama file lokho eningibhalele kona nangisendela, ngicela ukubona face." Manje laba bantu laba okhulele kubona, okanye nje mhlambe nasemphakathini, okanye nangase esibhedlela, abekho abantu othola ukuthi mhlambe bebemazi umama wakho? Ileyo nto ke obekuthiwa khona bebemazi, or ngoba sikhuluma kanje mhlambe khona abangavela abamaziyo, because ngaleso sikhathi akekho amazi wazi wancatshwa government. Usho ukuthi ngaleso sikhathi nje akekho amazi, akekho wayazi ukuthi kwenzakalani. Umlungu wayazi, wabaleka umlungu. Kusho ukuthi wabona umlungu ukuthi, "Oh, ayingangami, kusho ukuthi lana kuzofuneka indleko, nangi nalo mntwana, ngizothini?" Lo mlungu wayehlobene kanjani naye? Umlungu kuthiwa wamletha, kusolakala ukuthi wayemsebenzela eplazini. Eplazini. Kuthiwa kusolakala ukuthi wayemsebenzela eplazini, ngoba angeke uma ubabuza ezinye izinto uyababona bayasho, but uthi, "Why nikuthatha phi izinto njengalezo?" Leso wathi, "Hayi, isikhathi somlungu sasithola ukuthi simbuze, okay, mlungu, lo muntu umthathe." Awa, nabuza lokho, nangabuza ukuthi waphi umama. Sengibuza nje nami, sengithi wena ngabuza ukuthi mama waphi, abuza nje ukuthi umlungu umthathe, bemsebenzele eplazini, kwakuphela. So ukhula awuna mfowenu, awuna sisi, awuna baba, awunama, awunamuntu nje? Ngimi nje ngedwa. Uwe nje wedwa. Sisi nje bahlala lapha koGoli, wena makushaya izikhathi zamaholide awuyindawo? Ngihlala endlini, December ufica abantu bengekho bonke, uthola ukuthi ngimi ngedwa. Nkosi yami, ngiyabona kubuhlungu, sometimes ngiyakhala ngithi, "Oh God, why kanti? Why God?" Akusho ukuthi noma ngathiwa ngina million, 100 billion, ngiyohlala ngithi, "Nkosi yami, kodwa God, le pain, ngiyafisa one day mangifika ezulwini ungiduduze nje, noma sengaya lapho engibhilonga khona, kodwa nje ngibabone," because kubuhlungu, angifuni uqamanga, into ehlala ingidla, ingenza ngibe nenhliziyo encane, ngase ngibe nenhliziyo encane nje, angikhoni, angazi, but nje ngiba nenhliziyo encane, ngithole nje ngivele ngihlale ngedwa, angikhoni ukuhlala nabantu ababove 3 4, you understand? Angikhoni noma kuhlala emzini wabantu. Yabona uma ngathiwa ngihlala emzini wabantu, khona umuntu ongithatha ngesihe, awu, mhlampe ngancamela ukuthi ongithatha engenabantwana. Ngibabonile abantwana bengidelela, ungeke usho next. Uthi uhlele komunye umuzi, umama wakhona engasho next, "Cela ungiwashele lokhu, cela uwashe izitsha." Kuthiwa u-anti uzoyiwasha, zitshele iy'ngane zitshela abangani bazo abayivakashela, kuthiwa u-anti lo uzoyiwasha izitsha ngoba sizomxosha la ekhaya. Do you understand leyo mpilo? Uhambe uyokhala endlini, uphinde uphume uthi, "Oh, ngizoshonaphi konje manje?" U-check-e kuqala ukuthi ngisimo esinjani. Uma uthi uya-check-a, akukho lapho ongaya khona, akukho lapho ngathi ngiphuthuma khona manje. Kwesinye isikhathi ufune kubekezele for kuze kufike esinye usizo, phile nje leyo mpilo. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angizwele, ngiphume mani manje. Ngiyafisa pastors and something ababukele baphakamise izandla, mhlawumbe kukhona engingakuthola, ngoba ngizwe ngicina ukuthi mhlawumbe i-curse or kwenzakalani, why kanti? And awukho ngisho umlando omncane konawo? Omncane, ngithi, "Nkosi yami, ngicela ngekini. Bekhale, begazulule, bekhale bethi, 'Nkosi, mumbulele umntwana,' ngoba kufika I remember sengihlala enyangeni kwamatsubane eWashbank. Mangihlala khona, ngilayela omunye ugogo, wathi, "Yabona lapha, mfana wami, uma ufika lapha bokutshela useze eminyango." Hayi, ngifike ngihambe, nginike imali, ngifike ekuseni. Uma ngifika ekuseni, ngifika ngo-6, ngiyoze ngibone ngo-6 ntambama ulayini vele. Nami sengibonile ukuthi la, hayi, ngibuya nabo abazali bephila. Uyabona nje nawe ukuthi into abazenza la, hhayi, abazali bayaphila. Ngibuya nabo, ayina ngempela ngibe nethemba. Angikakakholwa vele. Futhi noma kuthiwa bengikholwa, ngangifuna ngangi-accepta yonke into nje, bengi-accepta yonke into ngoba vele ngangakakhuli kakhulu kuNkulunkulu. Ngi-accepta nje yonke into, ngakafunda kahle izwi nezwi nakhona. Nangiduduzwa uthisha wangenza ukuthi ngisindiswe wase-KZN, uMiss Zulu wasesigweje. Uyena owangenza ukuthi ngithathe uJesu, engiduduza naye, wasethi ngathatha uJesu. Ngahamba-ke ngathatha uJesu, ngimthatha nje uJesu nakhona. Yabona nje, ukududuza. Ingqondo yami ayikho mani, angikhoni nasesikolweni kahle manje, anginakhaya. Ngahamba ngathatha uJesu lapho. Uma ungitshela ngisathathele uJesu nje ukuthi phela ngiduduziwe, uma ungitshela ukuthi nalo usizo ngapha, mina bengiya akukhuluma ukuthi ngizothola abazali bami, ngizothola ifamily yami. Bengishona khona. Uma ngifika lapha ngithi, "Hawu, hayi." Uma ngifika lapha kaMatsubana, hawu, inyanga kaMatsubana esashona. But hayi, leya muntu wangikhulumela iqiniso. Wavele wathi nje kimi, yes, ungibiza ngegama, hayi, hayi, namhlanje uma ngifika lapha wathi, "Yeah boy," wabiza someone, ithwasi lakhe noma inyanga yakhe encane, wathi, "Shoba, ngicela ungilandele impahla zami zonke ezintsha." Hawu, ngihleli lapha kuhleli inyanga le engafaki iphandle, hayi, le lesilungu. Hayi, ngithi, "Hayi, namhlanje ngisahleli lapha yana, yabona le, eish, akuthusi." Hayi, landa impahla, walanda zonke impahla, wayibeka la zinama tag. Hayi, and then wathatha imali yonke leyayila. Ayi, ngathuka, ngathi base ngabheka phela ukuthi abantu basekhona ngaphandle, hey, ungathwalwa ngami nje nginalo ukuthi hayibo. And then wasuthi uzofuna abazali, angifuni ukuqamba amanga, angiboni next. Izinto, into eyenziwa uNkulunkulu, wena nje uNkulunkulu omdingayo. Kwasho inyanga, ngangiqala ukuthi inyanga ethi, "Wena udinga uNkulunkulu nje kuphela, isimo sakho siphethwe uNkulunkulu uyena." Hawu, ufuna abazali, ufuna umama, angiboni lutho. Uyangitshela ufunani and then ungitshelile igama, ufuna abazali, ufuna. Ngathi, "Hayi, ngiyaqala ukuzwa inyanga engitshela ukuthi athi ngizokunika mina okunakho ngoba ngeke ngikuthathe, ngizohlala nginesithembu mina. Ngizothi mangiyifela, ngiyayigulela, bese phinda futhi uqala phansi usuthi enjoy life, uqale phansi manje ube usikhotheni, mhlawumbe usukhulisa, uqala ube usikhotheni, awusazi lapho uzoya khona. Mina nje ngizokuzama ukuthi ngaleso sikhathi ukuthi usafunda funda, ngikunikeze lokho ongakunika kona." Oh, mina ngahanjiswa ngemoto phela lapho, sengihanjiswa, sengithola ngedross. Kuthiwa buza ukuthi ayikho indawo eqhashisayo lapho, ngayithola efonini, kwathiwa siyeza no cash. Inyanga yabangithatha, inyanga yangithatha, bangithatha bangisa khona, ngifika khona amaplate amasha, yonke into kusho nje yonke into. Ngahlala la, ngahlala ke lana, ngahlala kwafika isikhathi sokuthi nayo inyanga ishonele, nganebhadi yashesha yayishonela inyanga. Ayi, kwabhetha, funeke ngimuve futhi la, akade ngimuve, funeke ngimuve la. Abantu abanazwele bazi kahle ukuthi lo muntu ufike nenyanga, isimo sakhe sinje. Hayi, mase kuthiwa ufuna kumuve, bafuna imali. Hayi baba, asingene thina ukuthi uyintandane, sasingekho lapho, siyabonga. Imali uma ingekho, siyacela vele ke. Into mina ngishiya lapho, ngizoyisaphi? Ngoba safuna ngiyoguduza umuzi engizohlala kuwo, ngiyoncenga ngithi, "Ngicela Nkosi yami ningisize ngithole ukuthi ngihlale nje." Vele lezi zinto sengishiye lapha zikude, mhlawumbe angabi nganginebhadi, ngithola kude. Hayi, ngivele ngibona, ah, ngishiyile lapha vele nalala, uthathe kukhona nala ekhaya, bathi cupha kule room inombhedi, nani nani. Uthola ukuthi, inkosi yami, komunye umuzi ngihleli kamnandi kanjani, hayi, usathane uvele ungene enganeni, ngideleleke. Ngoba ngikutshela bhuti, mina ngikhuthele ngisho emsebenzini engiqhamuka khona, mina ungababuza manje kokuthetha, hayi, ngikhuthele, angikhathali futhi and angiguli. uNkulunkulu wangigoma first day. Angazi ngikhuluma, ngiphethwe ikhanda, ngiphethwe isisu, zonke lezo zinto. Cha, angifuni uqamba, uGod wangigoma nje zisuka, wathi nangiya siyamgoma, kuphelile. Angiguli, angiphuzi philisi, angazi. Ngiyagula, ngilele phansi, angikhathali futhi angazi. Ezoyimsebenzi, hayi, wena usebenza nelwane. Ngithi no, bangisiza, babengishaya kulami, ngangishaywa ngize ngilale emzini yabantu. Kuthiwa baleka, uze ngibalekele emzini abantu koshange, ngishaywa, ngihlukunyezwa, ngimenyezwa. Kuthiwa noma ungayaphi, uyephi, likulindile ipayipi. Kuthiwa le ngane iyahlukunyezwa, kodwa kanti why le ngane abamakhelwane besola ukuthi hayi khona le ngane akuseya lapha, why ishawa kangaka njalo? Iyashaywa iy'nkomo, uma ingabuyanga funeka ilale phandle. Ngilala ebhavini, ngifike ngilale ebhavini, ubhavu kwakhona, ubhavu omdala, ngivele ngumboze, ngilale ngaphansi. Angithi uqinile, ngivule ngingene ngaphansi and then ngilale khona. Ekuseni ngiyavuka ngiyobheka lezo nkomo. Sometimes ngimncane, ngithi iy'nkomo zisehlathini elimnyama, ngiyayibona nje, ngithi angiyajika la, ngiyasaba nami la ingane, ngivele ngijike ngibuye. Sefune ngiyolala emzini yabantu, sefune ngiyolala emva kwezindlu nje. Ngikhule kabuhlungu, ngikhule kabuhlungu futhi. Uyabona ukuthi ngendlela engi-adopte khona kwakuyinjongo yokuthi uma singasayitholanga lento, vele masiqeda ukuyithola lento, akahambe ebuyele lapha adoptha khona. Uma ngifika-ke manje ne-adoption yami phela ayikho emthethweni. Ngiyithola kanjani ukuthi i-adoption yami ayikho emthethweni? Sengiza la ePretoria. Pretoria. Sengifike ePretoria, ngithi hayi, ake ngiye social ka-social development. Ngithi ake ngiye khona ngiyobuza ukuthi akukho yena okuvelayo nje. Oh, bavele bathi cha, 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 awukho. Hawu, i-ID yami ayifani. Ayi, benza lapha phela babeqondanisa ukuthi kufane nengane lesi Johannesburg. I-ID yami ayifani nokuzalwa kwami, izinto zami afani, namanje akufani. Mina ngizalwa ngoNovember, i-ID ithi ngizalwa January. Mina ngizalwa nge-23, ngizalwa nge-20, ngizalwa nge-14, yona ithi ngizalwa nge-1, because kwakuphuthunywa kujaha ukuthi kushintshwe yonke into ukuze bethole imali, bese bethi ayi, siyabonga mfana. Namhlanje anginakhaya, namhlanje angina nex, angiphethe lutho. It's because of abantu ababengithathe ebantwini ngamanga. Maybe kuthiwa ngangilaphayana ehome, ngabe ngakhula, ngafunda, kwenzeka something, because kwakuzoba nalento. So bona bakuthatha lapha ehome, benza zonke lezi zinto. Benza zonke lezi zinto ehome, ngagcina sengumntwana nje ohlukumezekile, ukhule kanje. Sengihamba ngihlala emzini yabantu, sengihamba ngifuna usizo, and then ngagcina nje sekuso. Kwasho ukuthi uNkulunkulu angeke ungibone mos ukuthi ngiyahlupheka, ngiyaswela, ngihamba ngihlala, and then ngeke ungibone ukuthi ngiyatohotohoza lapha nalapha, ngizama ukuthi ngilale ngidlile, because uNkulunkulu uyalifihla ihlazo lakho phambi kwabantu. Kunezwe elisho njalo, ethi angisoze ngakushiya. Kune Exodus 22 verse 22 othi awuyikuhlupha mfelokazi nentandane, uma ubahlupha nakanjani bakhala kimi, la kancane ngiyakuzwa nokuzwa ukukhala kwabo. Nginalelo verse ukuthi uyangizwa, why elokhu ehamba nami kanje? Noma yebo, ngithola abanye abantu abazongisiza kabuhlungu, but one day angingayibulali, uzongisiza one day. Nginakho lokho ukuthi uzongisiza, uzothumela ingilosi zakhe zingene ebantwini beqiniso, uzothumela abantu bakhe beqiniso, ukuthi one day mina ngiyamsiza ngenhliziyo elokuzana, ngamnika umsebenzi ozomenza ukuthi abe ne-shelter. Ngoba injongo yami, sometimes ngiyangikhala, inkosi, yini unganginiki umsebenzi ongconywana, ngibe ne-shelter, noma ama-general something kuphi kuphi, because ngikhalela i-shelter kunalokho ukuthi ngilala nge-stress, noma kuthiwa uyahlukumezeka kuphi umsebenzi, funeke ayikho into ozoyenza, funeke ngilale eshelteni. Noma kuthiwa kunzima kangakanani, funeke ngilale ku-shelter, because vele ngizoshonaphi mina? Ngiyabekezela, ngiyakwazi ukubekezela, bekezela kunzima, bese ngijwayele ukuthi ngibekezele. Mina hawa, ngidelele ingane kwasami encane laphana, ungakwazi ukuyikhuza, ikuthuke, ikudelele, hayi wena, hayi mani wena, kanti uhamba nini majina ubani? Ezinye ingane ngazo uzobuhlungu nje, ethi kanti ma uhamba nini lo vakashile? Enye incane, kanti kuphi kubo ma? Sometimes ubona abafana bangangami bethi ma, yo, ethi baba, leyo touch, ngivele ngikhale mina, how God, why? Eish. Why God, kanti kwenzakalani? Yini ungasangibuleli? Because manje hawu God, mina ngedwa, kanti why? Ngoba okay. Mhlawumbe ngibuze kanje, my brother. Esikoleni mhlawumbe ngiqala, ya, esikoleni ngcine kwaba? Ngafunda esikolweni, ngagcina kwa 11, grade 11. Grade 11. Yes. Ngenxa yesimo nje ukuthi bevele sengihamba ngihlala futhi bengasa angifuni ukuhamba bengasakhoni. Stress, usizi, ngiyamuva muva, ngisahlala sengihlala ngapha, ngisahlala sengihlala ngapha, ngidla nokudla kwesikole lapha, ngiyadeleleka, asho lokhu nalokhu abantu nje, mhlambe khunya le ndaba, kanti le ngane yaphi, kanti kwenzakalani nje, yonke leyo nto leyo. Sengihamba ngihlala, ngathi, "Okay God," ngoba ngiyakhumbula nalamakhadi ngifika la ePretoria, ngathi, "Akuzoqeda, kunazo iy'kole eziningi, ngizovele ngiqedele kuphi ngoba funeke ngirente kuphi, ngoba funeke lokho." Yikho ngithi I need my shelter, ukuthi one day uNkulunkulu angibusise ngakhe noma lokho, ngithi noma ngizama into, ngiyabuya, you understand, ngibuyele endlini, ngibuyele because abantu balesikhathi, guys, angifuni amanga mina, ngibonile. Yini oyi mhlambe futhi ngiqale kanje, khona iskill onaso, mhlambe into nje ukuthi uyakwazi ukuyenza noma ungayiyela ngesikoleni? Engayela esikoleni mhlambe. Noma ngabe uyiyela ngesikoleni. No, mina ngumuntu osheshe efunde izinto. I think like electricity, ngibhizi emakhaya, bengenza izinto zama-electricity, ngikhanda izinto, ngiyashesha nje, uyabona ukuthi ukuhlangana ngikhona bukhona because noma ngathiwa ngifunda fast, ngasheshe ngiyibambe, understand? It's just ukuthi nje angizange, ilento ibingiphazamise engqondweni yami, ngigcine singasilokho kabi. Angifuni ukuqamba amanga, akukho lapho engafithi khona uma unginika umsebenzi, because ngiyakhumbula ngike ngasebenza kwa-Dunlop okwesikhashana, itoho langoDisemba, wathi, "Hayi wena, hayi, ufuna sikuzamele wena, ukhuthele and ngathi uyayazi lento." It's just ngiyafocus entweni, into engisiza ngayo ukufocus, noma kuthiwa ngikuphi ngiyafocus, noma ngathiwa nginika umsebenzi onjani, ngenza sure ukuthi ngiyafocus, ngiyawufunda, because ngisuke ngisheshe kuvuke lento ukuthi okay, funeke ngilale ngidlile, funeke ngenza sure ukuthi iphutha ngilenza ngilibone mhlambe ngedwa. Akwenza ngisho emsebenzini, ngenza sure ukuthi ngiyafocus. Mhlambe yini oyifisayo, mhlambe sesikhulumela nje manje, okungaba ukuthi mhlambe nangumbukeli uyasibuka lapha ekhaya, ongaba nale question le engiyibuzayo, ukuthi yini ofisa ukusizakala ngayo ukuze ukwazi ukuthi ube sesigabeni la ufisa ukuba khona? Kulesi sikhathi samanje, ngifuna ukuqamba amanga, enhliziyweni yami ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde, uma ngifunda ngikwazi ukuthi ngizenzele, ngithole into ezongenza ukuthi ngizenzele, noma ngifundele something. Ikhona into specific ofisa ukuyifundela? Like abo plumber, abo electricity, something lezi bengithanda ukuyifundela ngesikhathi sami, na ukuthi mhlambe uma ukuthi kuyaqedeka, ngifunde ama N bani, ngiqede, and then because kungishayile ukuthi angikhoni manje ukuthi ngendlela engibuya esimeni engibuya kuso, but sidinga ukuthi ngifocus nanokuthi kuphume lento le ukuthi manje funeka ngibe semsebenzini, funeka, you understand, nje bekugcina sengidangalisa ukuthi ish, okay, angivele ngigxile la emsebenzini, nakhona uthatha amatohwanyana. I see. Understand ukuthi osakhona ukuthi uyafisa ukwenza ezinye izinto, and into ebisenhlizweni yami, makukhona noma inkosi noma ushifa bako KZN, ukuthi ngila ngithole isite, two room yami nje, isite nje, ngizame ngibe sengiyo, because ama site adura lesi sikhathi and amandla nginawo. Ngifisa ukuthi okay, naye isite yami, ngiyafisa kubalaleli nje basemakhaya nayinkosi nani nani, ukuthi ngelinye ilanga kube khona nje ukuthi inayo isite, ngithi okay, ngizozama nkosami lamatoho enginawo ukuthi ngibeke usimende pheko usimende. Injongo yami, angifuni ukushona njengoma wami, ukuthi nelinye ilanga uma wami washona wangcatshwa ugovernment. I think nami ngiyabona ukuthi kushuthi ngiyogcina ngingcatshwa ugovernment, because uma kuso ngiyabona ukuthi vele ugovernment nami uyongcwaba, because akukho lapho evele ngiphephela khona, akekho umuntu nongigadile. Uma ngafa nje manje mina, akukho umuntu, noma ungaphenqa nje efonini yami, akukho abantu ababhavu 10. Namanje avule above 10 bala nje. It's because ngifocusile and angifuni abantu angifuna mhlawumbe abantu ababhethe, abantu abakhona, abantu abasupportayo ngaleso sikhathi, you understand? And then abantu ababhethe angigxili kubo, because ngizolahla ifocus ukuthi sezothola sengikhuluma nabantu abaphuzayo, mhlawumbe ngingaphuzi. And angijaji into yabo, uthole sengizothola abantu abahamba kwenye indlela ngingahambi mina. Ngibamba umzila lo nguwo ngoba ngiyazazi ukuthi ngiqhamukaphi, ngiyasazi futhi isimo sami ukuthi sifuna ngihambe kuyiphi ulayini, ngoba ngaze ngalahla lo layini, abantu bayobuyela emakhaya, bona behlala emakhaya, mina ngibe senkingeni. Like example, ngihlala nawe, uyaphuza wena, uzoyidla la mali, mina la mali lo R20 fune ngubeke mina, ngubekele lo le site engiyifisayo empilweni yami, le R10 fune ngubekele something engifisa ekuzeni. Ngike ngathi ngiya example, ngiyajola, ngifuna uthando, angifuni uqamba phambi kwabantu ngijolile, ngathi ngifuna uthando. Uthi uyamtshela umuntu ngesito sakhe, athi, "Ah, umuntu ongenakhaya, ongenamama, ongena, ayi ngeke." Waxoxa nje lezo, phelile. Ngaze ngaxoxa bese kuphelile. Ngathi, "No God, shoot, is fine, angifocus khona wenhliziyo yakho uzongipha yena one day," because ngiyamazi uNkulunkulu body, ngiyamthemba futhi ngiyazi ukuthi uzosebenzisa imithandazo. Bakhona abazobe bengithandazela emakhaya, ngoba injongo yami ukuthi umthandazo nokuthi ngithole ifamily yami, ukuthi uma kukhona nkosami owaziyo nowezwa ukuthi kunesimo esikanje, yikona ukuthi mhlambe okungilethe kakhulu la, ukuthi kube khona mhlawumbe uvelayo eSouth Africa, "Hayi man, mina ngakusiza, kukhona into yaba kanje, kwenzeka kanjena." Ngiyakhumbula isitori sikanjena, umama kanje, hayi udadewethu loyo, hayi nginaleyo nto ukuthi kuzovela izinto ezifana nalezo zinto. That's why ngithi mhlambe ngiyakubona okunye abalaleli abangangisiza ngakho, but nje injongo yami ngifocuse kulayini ukuthi khona mhlambe ungathi, "Hayi man, wena uyingane kaSibantwana, samfuna," ngoba vele angikaze ngebe ku-platform enjengale, angikaze. It's your first time. Because nakukhumbula ekhaya kwathiwa uzothi uyofuna ubani wakabani. Lapho clueless. Awunasithombe na abakwazi igama lakho, wethiwe o-nurse, and then nawe nje awuzazi. Umama wakho kuthiwa wayesebenza kumlungu emaplazini kuphi mhlawumbe? Bathi basebenza kumlungu emaplazini, but abazi nabo. Nabo bazi. That's why ngithi lapha esibhedlela, ish, mawuya esibhedlela, nkosi ngifuna uqamanga, into yakhona iya ivaliwe, abafuni ukungisabalalisela ukuthi. Siphi lesibhedlela? IDundee Hospital. Dundee. EDundee Hospital, ya, straight nje. Ngafisa abantu abaseduze kwaseDundee abakwaziyo, abakhulu, abakwazi ukuthi mhlawumbe uzwa kahle kahle ukuthi, because mina bangithatha njengomntwana, you understand, and then angitholi usizo, ngoba ngeke ngakhuluma nomphathi wakhona, ngathi at least imphathi ke ngamcela ukuthi at least, inkosi yami, uma kunetoho lapho ke, ngoba angisafuni izinto eziningi, ngoba nani angiyitholi into ephathekayo, sengifuna itoho ngizozenzela, right? Ngikhulile manje, I need akwenzeki manje, ngifuna amanga, angazi uzothi umuntu awunamabhade wena, it's because of families. Wawukhuluma nomphathi wesibhedlela? Yes, nje namhlanje nginamafoni akhe. Ukuxhumana naye. It's because of ngifuna nje sengichumana ngetoho, cela ngizame ngetoho, nkosi, wathi hayi, kuzovela. Ngagcina mhlawumbe washo last year kudala, ngagcina ngiyekile, ngithi hayi, makuvela amatoho la ucleaner ke, because ayikho into engayazi, angifuni kwaba ayikho into engayazi mina. Nginomsebenzi ngiyawenza fast nje, fast yonke into, umsebenzi ngiyakwazi ukufunda fast. Wangathiwa nangumbukeli lapha uyasibukela ekhaya, mhlampe anga-offera nendaba yomsebenzi, mhlampe ikhona indawo specific ongafisa ukusebenzela kuyona, noma nje you can go anywhere usebenze khona? No, mina uthothi angisakhethi next, angithi mina ngivele ngihambe, mawuthi Cape Town bengishona khona, mawuthi lokuzana Eastern Cape, Durban, yimi loyo. Uma inkinga yami ukuthi bengiwenza ukuthi makuzoba neqiniso, but sometimes uthi uyahamba kanti umuntu uyodlala ngawe, ube ingcono ilife lana, and then ube usukwazi ukuthi okay, uma uphuma lapha utoha tohoza, you understand, njengalezo abanye kuba kanjalo. That's why ngithi namanje anginankinga, ngoba vele i-platform yami ngize kule platform ngize ukuthi ngithole mhlambe umkhondo sengaba senhlizweni zababukeli nabalaleli ukuthi no, mina ngiyafisa uNkulunkulu ungithinta enhliziyweni yami ukuthi ngimsize ngalokhu uNkulunkulu, ngoba mina nginenkolelo ukuthi umuntu uthinta uNkulunkulu ukuthi ebe isandla. Into ngithanda inkosi, ngicela noma ngithola usizo kube isandla sakho, kungabe isandla somunye, ngoba kungabe isandla sesitha, ngoba isitha singahle sishintshe, kodwa wena ngeke ushintshe, futhi uzokwenza sure ukuthi le nto iba nepurpose, ngoba wena wangidala. And ngicela futhi namanje ulokhu uhamba nami until ngiye ethuneni. Ilokho nje ngimtshela ukuthi God, ngiyacela Nkosi, umthandazo wami uma lapho ukuthi noma ngithola ini ngingahlukumezeki, ngiyithole enhliziyweni yakho, ngoba uyayazi inhliziyo yami, uyakwazi ukukhala kwami, uyakwazi ukuthi ngidlulephi, and uhamba nami ungimuvisa kubantu ebengidelela, ngiwashe amaphinta abantu, ngiwashe izinto zabantu, ngisizwa abantu abadlala ngami nje. Uma udlala ngami ngivele ngibothe, ngibe nenhlanhla, bengizwa. Angifuni ukuqamba amanga, ukhona umlaleli, njengomlaleli ozothi mhlawumbe umama, example, athi ezwele bese eyangisiza, ngifike kwakhe athi, "Ubaba ubanike lo owaphi uzosilethela esikhotheni useke ikhaya lentandane leli." I remember umunye wathi, wangibiza komunye wathi, "Wezwa kuthiwa ise home la?" Ngathi, "Cha, bengizwe no baba la ekhaya." Bengathathi isikhathi eside, ngivele nje ngivuke ekuseni. Ufike nomama lapha ekhaya? Ngifike nomama, wathi ubaba, "Manje siyabazi abantu abanjengani, abanjengami." Ngathi, "Cha, mina nakhona phela angaze ngithi kumama lona, 'Mama, ngicela ilokhuzana into so uzwe.' Uma ngimchazela ngangiyofuna itoho, ashathi, "Eish, hayi ngeke mfethu, ngicela uzohlala nami lapha ekhaya kancane, sizocuphisa." You understand? Mina ngifuneni kuye itoho, ngoba ngiyathanda ukuzenzela yonke into engiyifisa noma ngiyicela kubantu. Ngiye ngifisa into ezongenza ukuthi mhlawumbe ngizenzele. Sometimes sebengangilekelela, yabo, uma ngithi bengangilekelela mhlawumbe i-shelter, hayi lapho-ke sengathi bangisizile abantu kakhulu, ukuze not i-shelter, mhlawumbe example i-site. Site ke. Example i-site, ngiyazi ukuthi okay, yinto sengizo isimele mina manje ukuthi sengaba kuye umuntu othi, hayi, ngiyamsiza, ngiyamnika u-two room, amakhela u-two room. But mina ngihlala ngitshela uNkulunkulu, "God, ngiyayithanda into eqhamuka ezandleni zami. Yebo, ngiyahlupheka, yebo, kunjena, wangidala kanjena, wangizala, wenza so, abazali angibazi, families angibazi, yes, but ngiyafisa ukuthi ngithole into engizokwazi ukuthi ibe isinkwa sami straight, engeke nje ezongenza ukuthi ngikwazi ukwenza izinto ziye phambili." My brother, awufikanga ngephutha la, nayo i-assurance ekakunikeza yona yokuqala, awufikanga ngephutha. UNkulunkulu simbonile ebasiza abantu abahlukahlukene ngokufika lapha kwi-platform yethu. Asizigqaji ngalokho, kodwa sinikeza uNkulunkulu udumo ngalokho. So ingakho ngithi, since nawusho ukuthi it's your first time ukuhlala phambi kwamakhamera ngalolu hlobo, ubalisa ngesitory sakho nangohambo lwakho nje lempilo, uNkulunkulu siyamkhola mfowethu, simbonile uNkulunkulu eyisebenzisa le platform kakhulu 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 ukuthinta nokushintsha izimpilo zabantu abahlukahlukene. Nayo ke assurance engakunikeza yona. Okwesibili, ngazi usizo luyoqhamuka ngayiphi angle, kodwa usizo liyeza mfowethu, usizo mfowethu luzoza. UNkulunkulu siyamkholwa, njengoba ubushilo nawe ukuthi la uhlala khona, khona la usatohoza khona, right? Yes. Nje just ukuthi ukwazi ukuqhubeka nempilo, mhlawumbe ikhona into ongathi noma ingengakanani, kodwa ongathi, yazi, mangayithola manje ngingakhona ukuthi ngibe neplan ethile, ukwazi ukuthi ngiplan impilo yami kahle. No, angifuni ukuqamba amanga. Into mhlambe ngayini into yabona njengamanje, into engenza ukuthi ake ngithi into engenza ukuthi ngingakwazi ukuplana into, ngiyenze example, ngihola la, ngisebenza wena, ngihola 3000, example, and then lo 3000 lo uvela uphele wonke ungakaplan. Shuthi ngisebenzela irent, understand? And then ngisebenzele no, awusakwazi manje ukuthi ake ngenze plan, ake ngenze into, ake ngidayise something, ake you understand? Kuningi esikubonayo bekwenza abantu bedayisa something, but uthola ukuthi akukho oqala because of isimo selokhuzana yakho sesalo osuke uyihola, understand? Ayikwazi man, ikwenza vele ustress, vele akukho man. Eish, angifuni uqamanga, ngilimale kakhulu bhuti engqondweni nje, futhi hayi ukuthi uyahlanya, but just ukuthi angazi ukuthi uthathe umhlanganise nani. So kwayihamba izinto ey'fana nama-psychologist? No. Ongazoyihamba? Angaze ngihambe njengalezo, nanokuthi uthando angizange ngikuthole. Angikhumbuli nje ngithola uthando, ngoba nanoma bese ngiyazama, ngiqala ukujola, ngivele ukuthi umuntu uthi ube kwi-right, usuvele nje umxoxela isitori, ahambe umuntu because of isitori sakho nje, uthi, "Hawa, lo muntu, why wena?" Uthi mase umu-WhatsApp, ethi, "Hawa, wena unakhaya, una-next." Ngimtshela wonke into iwonkulunkulu, yabo, understand, izokwenzeka ngendlela yakhe, but vele ngabona, no, izinto zavele nje lezi bengenza ukuthi uthando, but into engishaye kakhulu mina uthando angikutholanga, but olukaNkulunkulu siri ngakimi, yilona sengilithembile empilweni yami. Babukele bethu bonke lapha emakhaya, ngihleli naye umfowethu uSibusiso wakaDuma, naye futhi isibongo lesi isibongo somuzi ayehlala kuwona, negama okungesilo igama lakhe kodwa igama nalo ethiwa lona amanesi nokuthi umama wakhe, by the way, sokuyigama lakhe ke vele. Yes, so njengoba senzile ke bafowethu, balisa ngestory sakhe, esho njengasixhosa okanye ke ngithi nje sharela ngestory sakhe sempilo la asuka khona. Kuningi bafowethu, uma suke sikhuluma ngobuhlungu nohambo lempilo, ezinye zezinto lezi othola ukuthi mhlambe siyaye sithi masikhuluma ngempilo sithi life, it is totally unpredictable. Akekho wazi kusasa ukuthi ikusasa liza nani. Nomama okuwumama wakhe naye kunesiqiniseko sokuthi kwangasiyinhloso yakhe ukuthi amzale maqede ashiye, amshiye emhlabeni, kodwa kwaba nje isimo esamfica okuwukufa. Ukufa ke siyaye sithi intombi eqoma noma ngabe uyikuphi la ithanda khona, futhi nangesikhathi ethanda ngaso, so akusiyinto ukuthi mhlawumbe uyazikhethela. So ngiyamnxusela ke umfowethu, usizo could be any help eningakhona ukuthi nimsize ngayo, bandla lenkosi, starting from kuma intercessors. I think one of the key things esizidinga kakhulu, noma ke sesingasamtholanga ke mhlambe noma ngabe ubaba noma ngabe ubani, kodwa masithole ihlobo zakhe, kungaba intokozo enkulu leyo. Mhlawumbe nabo abantu ababukelayo, mhlawumbe khona umuntu ongabukela ongathi mayilalela lesi story akukhumbule ukuthi kwaye kwaba nosisi okanye umama usibanibani wakwa esibhedlela saseDundee, wafika wazala umntwana, washona, maqeda ukushona umntwana waphila, kanti iy'hlobo zakhe zikhona, mhlambe ziyasibuka nazo lana, azazi nangu sihleli naye lapha namhlanje. Kungayintokozo enkulu nathi kwakuthina uqobo ukuthi sizwe nangani ukuthi yazi nathi kudala sasimfuna lo muntu. Kungayintokozo enkulu, sidumisa uNkulunkulu kakhulu. Iy'hlobo zakhe nje, ifamily yakhe, mhlambe futhi isibongo esithile, kungasese ukuthi mhlambe bakwaduma, mhlambe isibongo esithile akasazi isibongo sakhe azalelwa kusona, akasazi lesibongo lesi sibongo akhulela ngaphansi kwakhe. So could be any help, could be any help. Ama-intercessors, ngiyaninxusa bantwana benkosi to pray with our brother here, uNkulunkulu asiphe umhlahlandlela, sikwazi ukuthi akwazi ukuhlangana nezihlobo zakhe. Mfowethu, angazi mhlawumbe makuthi kukhona okunye okukhumbulayo nongafisa uku-adda, mfowethu, ngikunikezele leli thuba leli. Nje ngibonge kakhulu balaleli, and into enkulu balaleli ngicelayo, prayer. Iyona nje ngithenga uma ngifika lapho ngithi nje prayers. Umthandazo umphakathi unamandla. Ngoba kukhona intandane ethandaza ezothandaza laphana, kukhona umfelokazi ozothandaza lapha. Ukhona umuntu onesiphiwo ezahlukahlukene ukuthi mhlambe ngelinye ilanga mdlalo womthandazo loyo mawuhlangana wenze ibhomu ukuthi mina ngiphume esimene nguso. Nami ngiyabathandazela every day abantu ukuthi inkosi, angifisi ukubona abanye abantu bekulesimo enguso, so ngazi family, sengazi umuntu, sokuhamba uhlala urejectwa abantu nobathembile, uthi hayi, laba abazalwane bekurejecte nje. Kuningi. Into engingayibonga kakhulu ileyo ukuthi ngigcine ngifikile la ekhaya. And then ngiyazi ukuthi abantu abakaNkulunkulu, uNkulunkulu uzosebenza ngabo, bebone, bekhumbule ukuthi kwakukhona into eyaba kanjena. uNkulunkulu nje mhlambe bekuyicebo lakhe ukuthi ngifike kule ndawo. Nginesho ukuthi uyicebo lakhe ukuthi ngifike kule ndawo, and then ngiyabonga kakhulu. Into engingayisho nje, kuningi engidlule kukho, bese ngizama nje ukuthi mhlawumbe ngoba ngitshe mhlawumbe isikhathi sincane, but kuningi engidlule kukho. Ngingabhala incwadi ngeze bethi asiqhubeke kwelandelayo, uma ngathiwa nje ngichaza ukuthi ngihambe kanjani, ngahlupheka kanjani, ngashaywa kanjani, ngadelelwa kanjani, phezu kokuhlupheka kwami kwanabantu abakusizayo base uthola sebehleba, kuthiwa hayi lasemsindawo. Sometimes uthi uthola usizo, ubambezeleke lapho, uthi umuntu kunika usizo kanti uzokubambezela, uhlale nje, ingane zakhe ziya esikolweni and something, kodwa uthe manivumelana wathi at least uzokutholela something, ukuthi ugcina usu-anti wena. Mawubona ukuthi hayi, la ngiyabambezeleka, mina ngigada ingadi, and then mina uma kuthiwa ke bayafa abanikazi, iy'ngane ziyangicosha la one day, angifuni, that's why ngingafuni ukuthi ngiyocupha, ngihlale ukuthi angihlale emzini wakho. Kufanele ngibe nowami umuzi kusasa, ngibe nekhaya kusasa engizothi uma ngifa ngifele kulo, ngingafi njengoma wami. That's why ngithi injongo yami nje ushifu enkosini, uma ngangithola noma isite ke ukuthi mhlambe ngizame something, bese ngithola laba nemisebenzi ehlukahlukene, guys, ama general, uma ngisazama, ngoba phela nokuya esikolweni ngigcine kwa level because of isimo. Ngiyafisa nokuqhubeka futhi, but akunayo indawo eba stable ukuthi ngihlale ngiye ngizame, because izikole eziningi la ePitori ziningi, uzuthi shiyabona nje, yabo, kuthiwa nginekhaya la, ngabe ngiyesikolweni, ngiyabuya ngiphatha ubhaka wami esikolweni, ngiyazi ukuthi listen manje, oh, angifuni qamanga, utohozile lana, wazi kophela nini, uzothi uyafunda esikolweni sekufuna ukumuve. Eish. Sathi uyaqala ukufunda lo toho, phela itoho sekufuna ngimuve, ngithola umuntu ethi, "Hey, ngila Eastern Cape," ngithi ngicela ungicuphise, sekufuna ngime Eastern Cape because of angifuni ukuba yiphara. Into engitshele yona, angifuni ukuba yiphara. uNkulunkulu ehamba nami, angifuni ukuba yiphara. Ngizamile ukuyibulala isikhathi eziningi, but ngahluleka. Ngasathi, "God, ngicela uhambe nami, kodwa angifuni ukuba yiphara." Awusebenzisana uzama ukuyibulala? I remember ngasebenzisa umuthi wamagundwane, ngasebenzisa nebattery, sometimes ngayisikaza laphana eflatini, ngithi mangawa la, hawa, kube kuphelile. Kwanalento ethi uzothi uyafa manje, kusasa kanti bengizokusiza. Yileyo nto yangena, eyafika la, yathi uzothi uyafa manje, kusasa ngiyakusiza, and bese ngikufaka esihogweni ngenxa yokuthi ubulale umphefumulo wami. Awuyena owakho, wena ungowami. Mhlambe bengifuna ukufunde uye mhlambe befuna ngikube kule platform kuzofunda lo munye othi mina nginabazali kodwa ngiyabadelela. Kuney'ngane engiyibonile mina ngihlala emzini abazi sidelela abazali. Le ngifisayo mina ukuthi nje, ma, ngiyacela baba, khona ingane engiyibonile mina ukhalela ukuthi ingane idelela umzali omdingayo. Mina ngiyamdinga, kodwa ingane iyamdelela. Mina ngaze ngimbone ngisho esithombini, kodwa ingane inayo iyamdelela. Ezinye ziya ko-rehab namhlanje, zihanjiswa abazali esibadingayo. Ingane ihanjiswa umzali e-rehab ngenxa yokuthi iyamdelela. Thina siyamdinga, ukuthi nje ma, ukuthi nje baba, anginendaba bayahlupheka basemkhukhwini, mina ngidinga nje ukuthi ma, ngithi sis, hawu bhuti wami, gogo, bonke abantu uzwe endlebeni besho ngapha nangapha, uthi, "Nkosi yami, kanti kwenzakalani ngami?" Kodwa bese ngithi, "Nkosi, ushilo ezweni lakho wathi angingedwa, and umama ongikhulisile mina ngize ngibe ngaka, umusic wakhe, angifuni ukuqamba amanga, uDr Rebecca Malope uyena ongenze ngakhula kangaka. Bengibizwa ngoRebecca esikolweni, Rips, because yimi bengicula laphana. I remember ngicula enye ingoma ethi, "Mama wami ukuphi na?" You understand? "Ngakwenzani, ungilahlele ntoni?" You understand? "Uvumelani badlale ngami wena usaphila?" Bengicula lezo ngoma lezo, zingiqinise ezinye, "Qina ungahluleki." Ziningi ingoma zakhe, ngiyazi wonke ama-album akhe. Uqhawa ngingedwa. Wonke nje ama-album akhe bengimazi, bona bengiqinisa ukuthi no. Ngoba noRebecca ngathi akanabazali, but bengibambelele lapho, ngitshe ukuthi nami ngelinye ilanga ngizophumelela ngicule. I remember ngithola itohwanyana elingcono, ngithi ngizama, abantu bayadlala ngomuntu. Ngamchazela omunye ubhuti, wasethi uyangirekhodisa, ngizama imali, arekhoda. Uma ngirekhoda, ubhuti wathatha imali, washa kanje, umsebenzi awusaqhubeki, usengifuna igidigidi. Kwaphela kanjalo-ke. Ngagcina le ngoma yakhona yayimnandi, le ngoma yayingenza something, but kwagcina esefuna into engaphezu kwamandla ami, kodwa sengimkhokhelile into esasivumelane ngayo nje. Abantu badlalile ngami, ngabuka. And you can also sing as well. Yeah, isiphiwo sami ukucula. Ikona nje ngifisa ngina ukuthi ngiworshiphele uGod, nje isona leso, nanokuthi ke lapho engihlala khona mina kugcwele Nigerians, and then mina ngizwele livangeli lakudala kakhulu, lo babu MJ Sithole, o MS Mpungose, lo elilwa nesono. And then manje mase ngibona leyo magic, ngicina ayi angikholuleki, ngiyezwa manje angikho ekhaya, noma ngaya nje ngizwa besho beculwa, kodwa kunento ethi akusiyo lento engidingayo. Isifiso sami nje kubalaleli emakhaya, your prayers guys, ngicela nje prayers yenu ukuthi ngisizakale ngalo lonke uhlobo engingasizakala ngalo ngeenhliziyo ezivulekile ezizosetshenziswa uNkulunkulu. Uzothi omunye ayinongi nayo i-side ebengisebenzisa, ngiyakunika, and uyabona ukuthi ngidinga nje izinto lezi ezokwenza ukuthi nami ngamandla ami bese ngiyaqhubeka. Angifuni ukuthi kuthiwa ubezofuna imali, no, bezofuna, ngifuna nje umsebenzi ozongenza ukuthi ngizame ukwenza ikhaya lami, ngibone ukuthi wow, ngilenzile ikhaya lami, ma and dad sekuzoba ingane zami ngelinye ilanga, sekuzoba umkami, uma nobaba wami, nakho umuzi wabo, you understand? Ngibe nalento yokuthi wow, uGod akahluleki, nginethemba, ngiyamazi, ngiyabazi abafundisi, ngiyazazi iy'nceku zaNkulunkulu zizosukuma zingithandazise. Abona mangana umthandazo kimi, ngiyazi kuzodibika uSathane. Phela uSathane ungathola ukuthi ngihamba nje kanje, wazi ukuthi uqedile, kodwa ngemthandazo yabantu esemakhaya ngiyazi ukuthi no, kuzovuleka lento ethi uSathane mina sekuphelile. Ngiyakubona lokho okunye ungaba usizo, kodwa nje i-focus yami mangathola i-prayer iyahamba lenqola, ngoba i-prayer isho ukuthi ingivulela lapho uSathane akathi uvimba khona ngingafiki. Leyo njongo yami ukuthi nje umthandazo, ama-helper asengafika ngendlela ehlukahlukene, kodwa ngenhliziyo zawo, you understand, nangomusa kaNkulunkulu. Awusho le line le eyayithi angingedwa. Le kaRebecca. Rebecca uthi into emina phela, I remember la eqala ithi namhla izulu beduma nonyazi lusabeka namanzi olwandle amakhulu ecishe ukungigwinya, ngizwa amazwi kaJesu ethi ungesabi mntwana, ngingeke mina ngikushiye, oqa angingedwa, owangingedwa qha. Yena ngqo. uRebecca, ngikhule naye, ngikhule ngaye. Eish. Bazali bami bangishiya ngisasemncane, konke kumi ngakimi, inkosi yami, sengisele ngiyintandane, sihlobo zami nabangani angijikele, siza nkosi yami, wenze njani na? Yizo zonke ingoma lezi bengilalela zini. Bangangitshela nge-album ukuthi 2001 wakhipha i-album ethi besilwa sibanga leyo nto nje ngoRebecca, bayangazi ukuthi wathi ubani ozowina kuma-award, ngithi mina ngiyamthemba wami umama, bengimbiza ngomama owami, umama ngiyamthemba. Manje nangempela Rebecca, manje. Ohlanya endlini. Oh, isifiso sami ukuthi ngimbone ngelinye ilanga. Oh, ngifisa la ngimbone, ngimbonge ukuthi wenzile umsebenzi wakhe. Sekunzima, uzombona. Wenzile umsebenzi wakhe ngendlela. Uzombona. Ngiyingane, ngimbonile ukuthi umhloniphile uNkulunkulu, wahlonipha ngokugqoka nangani into kaNkulunkulu, wasikhulisa thina. Akaze ukuthi ukhulisa cha, mhlambe ku music maybe, yebo, sikhulile thina esingazi abazali ngaye nje. Uma ungafika eKZN, ufike kwaHlathi, ufike eSigweje, ufike bazo Rebecca, abangibizi ngegama Rips and Rips, abafana, hey, Rips and Rips. Bayazi ke uma sicula nje, bayazi ukuthi okay, uRebecca ke loyo. Yo, my brother. Yeah, ne mfowethu, siyambonga mani uNkulunkulu Ngibonga kakhulu. ngempilo yakho, and uNkulunkulu unecebo elihle. Ngiyamthemba futhi kakhulu, angithembe abantu. Ithi othemba lapho, othemba lakhe likubantu uqale kusiwe, kodwa othemba lakhe likuNkulunkulu unjengesihlahla esitshale ngasemfuleni, uqabunga laso lingabuni. Njengoba ngingabuni mina, ngabe ngiyiphara, kusho ukuthi vele ithemba lami likuNkulunkulu. Ekuthiwa bengingathembanga kuye, ngabe ngiya futhi ngabe bengiyinkunzi ephara, because akunamsesana, anginamizwa, ngashiya abazali, angingakhaya, nginahlobo, anginasa. Hey, owangitshela ukuthi wena u-anti, wena lethi isikhwama semali la, bengizoba leyo nkunzi leyo ngithi, hey, lokufaka umese manje mina, hey, wangitsheli ngengane, mina ngalahlwa kudala abazali mina, ngicela please. Kodwa ngoNkulunkulu. Ish, madoda. Wathi, mfana wami, noma kunzima, bazosho konke abantu, themba mina, ungangilahli, themba mina, angimlahli. Noma ngilala angikhohlwa, noma ngidla, noma ngiphuza emsebenzini, noma uphuza, ethi nina naso, kodwa uhambe nami kanjani? Ngiyamazi mina, noma ngiphuza, noma ngidle sweet, ethi God, ngiyabonga, because uGod ngibonga ukuthi angiguli mina. Yazi abantu bagula ngapha nangapha, nasematohweni ngiba kuwo, hey, abantu belova begula, angiguli mina. Angaze ngifuna mina uGod mase kusho ngigula, ngagula nje bana ngangithi ushefu lesibhedlela phela. Nabantu abafisa ukukusiza, mfowethu, bakuthola kanjani? Oh ya, umuntu mhlawumbe makuthiwa khona mhlawumbe ufuna ukungisiza ngeprayer nangani, engangisiza ngayo, uNkulunkulu akamthinte ngayo, inamba yami ithi 076 175 4185. 076 175 4185. Inamba yami ngitholakala kuyo leyo, 076. Okay. And unawo nama-banking details for nalaba abangafisa nje ukusupporta nga something for groceries and stuff? Oh ya, nginawo ke wona, ngazi ukuthi mhlawumbe wona. Oh, wazi ngekhanda? No, angazi. Oh, okay, no, it's fine, uzongithumelela. Okay. No, akunankinga. Think nami kuphela inyanga nami ngizozama ukusupporta nga something. I'll give you a 1000 just ukuthi uthenge grocery. Ngiyabonga kakhulu, baba Nkosi, ngiyabonga kakhulu. Bangisizile ngipheshe pheshe lapha. And then nje angazi. No, mfethu. Ngithemba uNkulunkulu kukho konke, guys, angifuni uqambanga. uNkulunkulu ozobasebenzisa abalaleli, uNkulunkulu ozokhuluma nabo, uNkulunkulu konke, because into engiyifisa kakhulu osizweni nabantu, ngifuna liqhamuke uNkulunkulu. That's correct. Ngibabonile abantu bekusiza, ulahlekelwe ifoni ekusiza ngayo umuntu, bese ethi, ah, iphi ifoni yami? Ngeke ngahlala esontweni mina, ngeke ngahlala esontweni, ngahamba ngoba uyazi, ye, mina ngihambile bhuti, ngahlala esontweni, ngadeleleka khona esontweni. Yimi ngazi abazalwane ukuthi banjani. Ngadeleleka esontweni, ngadeleleka esontweni, ngangasizakala ngisesontweni, abazali befika kubo kimi, ngangasizakala. Esontweni ngilala khona, ngihlala khona, ngiyiklina isonto every day, yimi ngiklina isonto. Ngiyadeleleka, ngaze ngabizelwa emethini, ngilwela nje ukuthi kukhona abantu abafika bezongcwelisa esontweni ngesikhathi engasisonto and bengangilekeleli. Ngadeleleka, mina bengahlupheki, babona ngekho, thatha ikhwama zami, nganginemadlanyana nje ngangiphiwa yona omunye umuntu, ngathatha ikhwama zami, ngathi, God, ngiyaphi? Angeke ngideleleke ngisendlini yakho. Hawu, ngathatha ikhwama zami lapha, ngathatha indlela, ngathi usizo ngendlela uNkulunkulu asuke, angeke ngilale estradini ngoba uhamba nami, noma ngiya rejectwa noma. Nanokuthi-ke nje futhi angisumuntu odlame ukulwa nobhemayo nodakwayo, angazi kube ingane nje ebhedayo. Noma ungayobuza kuphi ukutshela ukuthi hayi umntwana nje emphakathini ngathi bebengangazi abantu abaningi. Ungathi bengibona ukuthi lo bengaziwa abantu abalapha because angisumuntu othanda ukuphuma. Angazi ukuthi ngakhula nje futhi uGod benginaleyo nto nje ngisaba nabantu nje umntwana nje ohlala esendlini, you understand? Ngihlala nje esendlini ngilalela uRebecca. Ngobuza ukuthi uvulela uRebecca ngicule kanye naye ke lapha lokhuzeni funa mase siyolusa ke sihamba siyolusa. Hayi ngiyinsizwa nje futhi. Wena ubona ngathi uRebecca, wena ngathi hayi wayethanda uRebecca umfana. Ngiyinsizwa nje futhi ngiright, ngisambe solusa sidlale nangidlala namanye abafana kube mnandi kudlale wonke amabhola nani nani until manje. Inkinga bengazi ukuthi ungikhulisaphi uRebecca. Ngoba uma singahlangana sibe baningi sabafana asibuye endaweni efanayo. Singaxoxa siphaphe sixoxe into yamanje. Mina ngiyazi ukuthi ngiyolala ngingadlanga. Lo uyolala edlile. Mina ngiyasazi isimo sami. Lo akasazi isimo sami. Ungazi mangila esikolweni. Ungazi mangila. I remember umngane wami ukuthi ubone okuhle. Wakasithole eBafat lamhili. Uyena abekangisiza nkosami esikolweni ephinde ngiphathele ikhaftini. Angiphathele ukudla sengimtshelile isimo sami. Intombazane kodwa. Because bengihlala naye nje edrophini kodwa ngimjwayele because bethanda ukuhleka benginamajoke. Ngiphansi kodwa nginamajoke and then nje ngiculeke ngithanda ukuthi kuyacula kube mnandi, ngithanda ukuhlangana nabantu abaculayo and then kube wena ongincedayo sometimes. Etshontsha ukudla kubo ezongipha mina, awu wena ukuthatha lo kudla, ethi hayi mngani hambe yodla, mawufika endlini uzodlani, hamba uzofika ubona ukuthi idlani. Because nalapho ifamily yayingithathe ngesiheli namhlanje yayingirejectile ngaso sikhathi, ngoba ngike ngisho ukuthi kuthiwa ngcono bangithathanga ngahlala ehome. Ngiyacabanga ukuthi kuningi ngike ngaye ehome bangixoxela nje ukuthi hawu obani bayafunda abanye bayathisha abanye khona leyo home ababefike ngesikhathi sakho bayafunda bawothisha abanye banjani njani njani baney'moto sebahamba bayohlala. Kusho ukuthi yimi ngedwa wathi uma kuzana kwavele kwaba so. But ngoba uNkulunkulu unesikhathi sakho unepurpose futhi uyazi ukuthi usukenzani. Sometimes phela manje uma ngikhuluma kanje khona intandane ezohileka. True. Ezothi no. Hawu mina mama washona ngimazi. Ubaba washona ngimazi. Kanti khona ongamazi. Ungazisho isithombe sakhe khona ozosho njalo ukuthi hawa yimi engidelelayo, yimi engidelela abazali bami la. You understand? Khona umuntu othe uNkulunkulu bengeke ngifike phela la kuthiwa ngahamba nami ngiyofunda le mhlambe. Khona bengeke ehileke uyazi ukuthi ngaleso sikhathi esinje kuzoba usuke kwazi wonke umhlaba wakhe. Ngesikhathi esikanje kunoba nomuntu osongo. Ngizokwenza ukuthi uSibubuthelezi ungamtholi lesi sikhathi. Umthole ngalesi umuntu ozokwenza ukuthi kunomntwana osePietermaritzburg ozobe ekhona ngalesi sikhathi. Kuzobe uyazi ngalesi sikhathi kuzobe kunesikhathi ku TikTok. Uyena ozobe elalele lapha leyantandane. Yabona ngifuna uqamanga into engayishiya nje kubalaleli entandaneni zonke guys, abaqine bethemba uNkulunkulu. Ukhona akashiyani, bebuze mina ukhona uNkulunkulu akashiyani, bengathembi okwezwe kakhulu, bethembe yena because siphila esikhathini sanamhlanje uGod uyabuya. Ileyo nto engithi nje uNkulunkulu ebuya guys, pray kukho konke eningisiza kukho konke enzobe ningisiza kukho, nithandaze nishintshe indlela zobumnyama benze bumnyama kuphilwe iqiniso guys. uNkulunkulu uyabuya. Iyona nto engithusa ubusuku nemini ukuthi uNkulunkulu uyabuya akasifice guys, sibambene simunye South Africa wonke sibambaneni, kuye kwezimpi, kuye kwe ukuxabana guys, kuye kwe ukudelela abazali abantu abasha. Please ngicela nje siye ukudelela abazali, siyabadinga labo bazali. Lo uma wakho ngiyamdinga, lo ubaba wakho ngiyamdinga, ukuthi nje ma ngithi baba angikaze ngikwenzeke kimi lokho, kodwa ke wena uyamdelela, uyamthuka, ukhuluma konke ukubi, uyamdelela, awumhloniphi nalokho okuncane akanakho. Mina anginendaba nalokho okuncane akanakho, ngifuna ukuthi ma, kodwa wena bukela unikiwe yonke into, kwathiwa hlonipha uyihlo nonyoko insuku zakho zandizwe. Shalom guys. Thank you so much my brother, but before we close I feel like let me just pray and uNkulunkulu ngiyamkhola mfowethu, we will open doors for you in the next few years to come. Now usuyibuka le episode ususho ukuthi hey usuyibuka usuku wakho. Usukhuluma ngazo lezi zinto, uthi ngake ngakhuluma ngaso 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 ngaso, lapho uNkulunkulu esekukhumbulile. May the Lord open doors for you, mfowethu. uNkulunkulu, mfowethu, angathi angakuvula iminyango, isandla zakho ngathi zingathinta imali. Ngiyakholwa nje. Mfowethu, uNkulunkulu ngathi introduce ama seasons amahle, akufake kuma green pastures. Usale usufakaza ngazo zonke lezi zinto lezi, ufakaza usudlulile. Ezinye izinto sifakaza ngazo sisasekuzona, ezinye sifakaza ngazo sesidlulile. Sengathi uNkulunkulu angakudlulisa kulokhu, maqeda yoku-introduce kwisizini entsha, bese ufakaza ngakho lokhu ukuthi wazi wafika nasestudio, ukhuluma ngalo nje lento le ngohambo lwakho, usufakaza ngokuthi wazi wafika ngisho estudio. uNkulunkulu, mfethu, ngathi angakudlulisa kuzona zonke lezi zinto. uNkulunkulu akukhanyisele ey'ndleleni zonke zakho la uhamba khona. uNkulunkulu akwenzele amathuba, uNkulunkulu akwenze ube inyama ey'ndaweni zonke ey'hlukahlukene, udingwe amathuba, kubanga amathuba, ufike kwilevel la okhetha khona. Mfethu, uNkulunkulu akuvulela iminyango nawe yokumangaza. Jesus. Eminye yayo eyoza ngendlela nawe ungayiqondi. Ngathi, mfethu, uNkulunkulu angaba nomusa kuwena. May you receive favor from God and favor with men, favor from God and favor with men, umusa ovela kuNkulunkulu nomusa ovela ebantwini. uNkulunkulu akwenzele umusa, uthandwe ngabantu nangabantu ongabazi, uthi uhlangana nomuntu kanti uthandwa umuntu osemagunyeni, uhlangane nomuntu kanti uthandwa yiking, kanti uthandwa yiqueen, kanti uNkulunkulu create amathuba empilo ngawe. It is my prayer, mfowethu, uNkulunkulu akakukhanyisele endleleni yakho. Izandla zakho, konke okuthintwa izandla zakho makukhanye, konke okuthintwa izandla zakho makukhanye egameni likaJesu. Heavenly Father, I pray for the life of my brother. uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu, ufikile kule ndawo ngethemba lokusizakala. Baba wethu oyingcwele, akekho esake samboneza kuwe maqede benokuyisola. uNkulunkulu wethu onamandla, akekho esake sambona, uNkulunkulu onamandla, enikela impilo yakhe kuwena maqede wayisola. Baba wethu oyingcwele, siyathandaza, uNkulunkulu wethu onamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, iba nomusa phezu kwempilo kabhuti egameni likaJesu Kristu. I pray that he finds favor with God. I pray that he finds favor with men, favor with God and favor with men. May his hands touch his money in the name of Jesus Christ. Umusa mawumlandele, uNkulunkulu wethu oyingcwele, okuhle nomusa makumlandele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama lakhe malimention ematafuleni aphezulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu oyingcwele, wonke ama meetings that are against his name, I scatter them in the name of Jesus Christ. Ngifaka igama lakhe kuma meetings, uNkulunkulu wethu oyingcwele, azoshintsha impilo yakhe. uNkulunkulu wethu onamandla, each and every meeting, each and every people, each and everyone who's ganging against him, in the name of Jesus Christ, I scatter them by the power of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla onke, wena unguyise wezingedamu. uNkulunkulu wethu oyingcwele, uyise wezintandane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, siyathandaza, uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu wethu ophilayo, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray, my God, my God, new season for the brother, new season for my brother. In the name of Jesus, I pray, oh God, that you introduce him into a new dimension of life. In the name of Jesus Christ, Lord my God, we pray, uNkulunkulu wethu oyingcwele, mfihle, umkhusele, uNkulunkulu wethu oyingcwele, afakaze ngawe manje naphakade egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father, uNkulunkulu wethu oyingcwele, for the massive. great work that you are about to do in his life, in the name of Jesus Christ. Testimony after testimony. In Jesus' mighty name, oh God, we pray. Nkulunkulu wethu oyingcwele, ifamily yakhe la ekhona, Nkulunkulu wethu, nezihlobo zonke, Nkulunkulu wethu, mazizwe izwi lakhe, mazibone ukukhala kwakhe, mazizwe imithandazo yakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza baba, mhlanganise uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu nezihlobo zakhe zeminyaka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena uhluleki uNkulunkulu wethu oyingcwele, wenza ngendlela yakho uNkulunkulu wethu oyingcwele. Siyakunxusa Nkosi, wenza umusa wakho, awenze Nkosi okumangaliso, ummangaliso wasezulwini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray, my God, that he meet his brothers, he meet his sisters, he meet his uncles, he meet his younger mother, his mothers, in the name of Jesus Christ. Ngegama likaJesu, omamncane bakhe, obabomkhulu, obabomdala, uNkulunkulu wethu, igazi lakhe overall, igazi lakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray, my God, my God, uNkulunkulu wethu oyingcwele, igazi lakhe la elikhona, mawunganikeza ukuthula lapha until baze bahlangane naye ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, mawungabanika ukuthula in the name of Jesus Christ. Lord my God, we thank you, Lord Jesus. Nkulunkulu wethu engcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu engcwele, ngithandazela igazi labo, Nkulunkulu wethu engcwele, mabangakuthola ukuthula baze bahlangane naye egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, I speak even blessing, Nkulunkulu wethu engcwele, upon his family wherever they are. Nkulunkulu wethu engcwele, mabazwe lelizwi through the waves, Nkulunkulu wethu engcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bathinte kuphi nakuphi labakhona, Nkulunkulu wethu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Libraco dostala brahadia, in the name of Jesus. Lord God, we thank you. Nkulunkulu wethu engcwele, ngegama likaJesu, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngithatha impilo yakhe ngicwilise egazini likaJesu Kristu waseNazaretha, and for your glory, O God, uNkulunkulu wethu oyingcwele, muvulela iminyango yonke, uNkulunkulu wethu oyingcwele, evalekile, uNkulunkulu wethu onamandla, iminyango yempumelelo, bese uvala yonke iminyango yesitha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I pray, oh God, that he walks and he goes under open heaven in the name of Jesus. I pray for him, oh God, that he walks under open heaven in the name of Jesus Christ. Lord my God, I thank you, Father. Nkulunkulu wethu oyingcwele, may he find favor with God and favor with man, favor with God and favor with man, more opportunities of life, unlimited opportunities of life in the name of Jesus Christ. Lord my God, he got our support. We pray for him in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, for the wonderful work that you are doing in his life. In Jesus' mighty name, oh God, we pray. Amen. Thank you, Jesus. My brother, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu makakubusise mfowethu. Siyamkhola uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu. Thank you so much, bhuti. Bhuti, ngibonga wena kakhulu nje ukuthi yo ungisizile, ngiyaqala nokufika endaweni eyiranjena, mhlawumbe ngeke kusagcina futhi, uNkulunkulu usazophinda ngiyofakaza kakhulu, ngoba phela kuningi, ngoba ngisho ngabhala incwadi nawu ngisathi mhlawumbe namhlanje ngisatatazela, ngisasaba amakhamera, but ngelinye ilanga ngibe sengixoxa, sengijabule, sengichaza ukuthi isimo siba kanje, sengithi ngichaza ngibe ngimotivate futhi ngeso sikhathi, ngithi kuba nezinto ey'kanje empilweni, ngichaza ukuthi kuba nesikhathi esiba kanjena, esidinga ukuthi ube kanjena, ube kanjena, kodwa nje ithemba lakhe malingasuki uNkulunkulu. Wow, thank you so much, leyo nto brother. Nje kimi eba kimi njalo ukuthi ithemba lomuntu lingasuki kuNkulunkulu. Siyabonga mfowethu. Bazalwane, siyabonga kakhulu. Thank you so much, saints. Thank you so much. Make sibonane laphana eSoweto ngomhla ka 31 October. I want you to diarise this date as early as possible. 31 October, Dlamini Multi Purpose Hall. Sibonane khona, bafowethu, egameni lika Jesu. And please reach out to our brother, pray for him, support him egameni lika Jesu. As we have mentioned that we as ST Media will buy him a grocery this month end. UNkulunkulu, bafowethu, ngiyacela simsupporteni, bazalwane bami, bandla lenkosi nonke, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much, saints. uNkulunkulu makanigcine, anifihle nonke lapha emakhaya. God bless you. Amen. Oh, siyabonga Jesu.